South Africa, Ningizimu Afrika kubula kufinyelela khona le people. Kufinyelela khona lobukiso paya. Siyabingelela ke kuyona ke sinye sesiqephu sethu masithi ngithele sesikhungweni the Varsity podcast. La khona ke sizakhona sibukhomo lapha ke esikhungweni semfundo yaKwaZulu Natal ngaphansi kophiko lase Peter Marisburg uMgungundlovu enye ke amacampus ke esinawo ke lapha ke ngaphansi ke kwaso ke isikhungo sezemfundo eUniversity yaKwaZulu Natal. So namhlanje ke sikulethela ke lona ke lunye ke lweinhlelo zethu ke okanye ezinye isiqephu esithe silande sikuthulele ke sona namhlanje sibheka nje into ezenzakalayo ngaphakathi esikhungweni phakathi ke lokhuzane kuyikhungo nje zonke ezikhona noma kumaphiko onke esiwakhele likhona ke ithimba khona umsindazo ngomane bakhona abafuthi ngemuva akuyibona abasebenza ngomsindo nobuxhakaxhaka nomthwekulo futhi nesambili sethu ke futhi ke sikhona ke nokuyinto eqalayo namhlanje ibandla lishaya izandla madoda msindazo sithola amadoda mhlambe na uzongifakazela mfowethu basikale ukuthi siye kude msindazo asibingelele abantu futhi sibheke ukuthi ke sikuphi namhlanje sizonikezana osingaye nokuyena sihambele ithuba mfowethu mhlawumbe ukudla isikhathi umanqoba igama uqhubekana futhi ngoba ngiyathi sibonga umuntu baduma indawo lasifika phansi kombuso umkwanazi nendlela ofikayo ngizocela ukuzamela kodwa umandosi akukhomselela siyabonga mfowethu cha msindazwe usuwamkelile mfowethu njengokhulumela abadala ekhaya senesikhathi sokuthi ngicabanga ukuthi sivule njengamanje inkulumo yethu ke namhlanje angazi noma ngimchaze mina ukuthi sobe sibhekane noma sosake sesibeka kuyena kodwa no sikubingelele sikwamukele ntokazi kuyisiqephu sethu sanamhlanje. Yebo sanibonani igama lami mina ngicele usolonezi enhle ngiyajabula ukuthi ningibizele ekhaya namhlanje sizokwazi ukuthi sisebenzisane. Siyabonga kakhulu macele siyathemba nathi ukuthi sizokwazi ukuthi sisebenzisane sathemba ukuthi uzosiphatha kahle into osiphathele yona namhlanje inhle kakhulu kanti hayi usekhaya khululeka njengoba ubona nje namuhla sinanezithameli zibizi ayibizwanga ithena zizwe ukuthi sizobe sinalolu hlobo sizithi hayi cha asikwazi ukuphuthela so ngaleyo mhlawumbe ukuthi siye kakhulu ehle umacele njengoba usuyichazile ngokusho kwegama lakho nesibongo ekhaya kuphi ufike kanjani eKZN yasiqale lapho. Okay, so ngikhulele eMeville ekhaya eSebenzini akathi emshini and then ngisuke khona bengifunda khona eWiggins High School and then ngeza la ePMB. Well abantu abaningi bajwayele ukubuza ukuthi why ngingayanga eHoward because maybe neHoward isondelene. Nga-apply eHoward but then ngathathwa eKZN PMB kuqala. That's why and ngiyakholwa ukuthi I am where I'm supposed to be. Manje ukuzala kwakho uzalele eMayville? Yes. Born and bred in ayikho mhlawumbe indawo la uthi khona mhlawumbe kuyenzeka phela abantu abasuka endaweni njengokuThekwini bathi mabe ekhaya besibaye emakhaya. Emakhaya eSentubadura. Nakho kumntu angikho good but ingabahlamisa ngomsane ngalapho nje. Sindazi. Ngijwayelanga. Oh yeah, ngenzeka mhlawumbe indawo engapha komaphelini. Oh yes. Ufithi thina nje besingazi msindazo futhi sisemuva la. So ngifuna sibhekela ngaphambi kokuthi mhlawumbe ngineze umsindazo wethuba ukuthi ukukhula kwakho eMayville kwenziwa umntwana onjani njengoba ulonto eyona namhlanje. Sometimes omunye umuntu uzothi mangikhulele lokushini ngazi ukuthi kumele ngivuke ekseni mhlambe ngishayele nje igawuni ukuze kushaye o1 noma kushaye u3 ntambama mangenza amaqanda nje usukwini ngisuke sengidlile sengiqedile like ukukhula kwakho ngoba abantu abaningi banokugxeka indawo esikhulela kuzona zithi bethi mhlambe izona ezisakhaya noma izibulalayo kwena kudlala iphindile. Ngithi well uqinisile manje abantu bayagxeka because la esikoleni whenever umuntu ezobuza ukuthi uhlala laphi ukuphikini ngisho ukuthi isemini uyathuka abanye bayababaza abanye bayagxeka kodwa mina nginenkinga ke nalokho because ukuthi ngikhulele khona ukuthi ngiphuma khona kusho ukuthi ngikhulela khona njengoba ngilana nje nokuthi futhi nje bantu ukuthi ke
kunalento ukuthi mhlawumbe uvuke ekuseni uhlale ngegawuni ukuthi ushaye leso sikhathi ukulala ngiyalala ngemviki but mina ekhaya ngizothi ekhaya kusemivini kodwa ekhaya umuzi wasekhaya phakathi akukho emivini mhlawumbe ngakungile umuntu ngenxa yendlela engikhuliswe ngayo so ukuthi ngiphuma emivini inkosi yami akusho ukuthi ngiyilokishi and all that nokuthi umuntu uthi ngibukela kude angijaje engakangazi once ngathi nje ngiphuma emivini mdletshe mhlambe nawe mfethu uyayibona abantu esikhathini esiningi indlela abasithatha ngayo kubuka nathi ngoba sisukela ngapha phesha kothukela banokuthi singomkhaya vele angazi igama leso umkhaya lichaza ukuthini kodwa lithi singomkhaya thina singabantu mhlawumbe abaphucuzekile nje abangazi ukhona omunye nje onayo nje leyo mqondo ukuthi thina sibuke njengabantu abanje so ngifuna mhlawumbe mdletshe uma ukhona mhlawumbe ongakucosha nawe ukukhula kwakhe umacele ngisiya phambili sibone ukuthi mhlawumbe siya kanjani Philiji manje lento le ihamba isho ukuthi kahle kahle siphumuka lento kukhona ukuxhumana khona kukhona ukuxhumana ngokuhleza umhlobo wami phela qedwa yini ngicabanga ukuthi ngokwami nje ngoba noma ngathiwa sizapheli egcine ndawo na sonke njengoba silayini sichitha izizaba nto yena futhi ngiyakusapha ngaphandle ingenzeka into kanjalo cha ngifuna mina ukugcina noma ngiphinde ngibuze umbuzo osubuzile ngizathu nenhlahla waphezulu kwamaqhamuka endaweni yokhozi endawo ekhulu ngifisa ukuzwa lokho ukuthi yena njengoba ezithi emavini uhlala khona kodwa kuba khona emavini ngizama ukuthola ukuthi ngenze ukuthi naye uyabona ngazukuthi konke wrong konke right ngemavini ngoba kwazi ukuthi ezifuna sisekhaya khona noma usabiwe west iwest yafika emavini okay so ngizothi njengoba ngithi ekhaya kusemevini but umuzi wasekhaya ukhona ngisho ngendlela esikhulise ngayo endaweni like emphakathini ngisho njalo nasekhaya kunomehluko izinto ezenziwa ngaphandle ekhaya azenziwe njengokuthi mina benginalento ukuthi since ngihlala emevini ngikhule khona like ngindlela abantu benza ngayo kunalento ukuthi mawuqeda isikole uqeda matric nakhona ukuthi mawuqedile usuke unenhlanhla endingane so mawuqeda isikole uthola ingane uthola imali eqobo yabo lapho usiphumelele like that's what I had in mind ngisakhula but ngoba ngiyakhuliswa ekhaya bangibonisa ukuthi akukho njalo nje ingakho ngithi izinto ezenziwa ngaphandle kwasekhaya asizenzi ekhaya siphila enye impilo kuyikona ukuthi sihleli emini so ukuba ukwakha noma ukukhulela endaweni akubi nawo umthelela kakhulu emzini womuntu noma egcekeni lomuntu so ngokwakho yini ebalekile umzali uma ekhulisa ingane ukubheka indawo akuyona noma ukubheka ukuthi mhlambe yena ufuna ukwenza kanjani izinto ngoba isikhathini esiningi indawo esikhulela kuzona ziba nawo umthelela noma futhi ziyaba isilungu ziyaba influencer mhlamba abazali abasuke bengaphambili kwethu okuyibona abasikhulisayo ekuthenini esikwazi ukuthi siye phambili yabo so ngokwakho ikhona into kanjalo mhlambe umthelela wendawo kumuntu ogcina wakhe ekhaya ngizothi indawo yabona umthelela angeke ngiphile ngoba mhlambe ukuthi kuya ngomuntu like uma ukuthi uyaba influence ungagcina wenziwa into eyenziwayo because ukuthi kini kwenziwani nokuthi futhi yebo umzali uyabuka indawo akuyona bese ukuthi ingane yakhe kumele ayikhulise kanjani and lokho kuyazivikela ngoba I strongly believe ukuthi ekhaya bafike ukuthi emavini uphila kanje nakanje nakanje and so thina sikufuna lokho for ingane zethu ingakho benza ngale ndlela yenza ngayo I think cha ungiphendulile ntokazi angeke ngikhale inkosi yami kakhulu ngakhala nje so ngifuna sibhekela amasuka uma ufika eVarsity ufika uba umuntu umatasa ngalendlela esimanga umuntu umthola la umthola lapha okuyinto enhleke leyo nokuyiveza okuyinto ebalekile kubantu isuka phela lento yokuthi wena uhlezi ukhona yonke indawo uhlezi umatasa yonke indawo uyavela kancane nje masifika lapha ukhona enhle ukhona umacele lapha ukukhula kwakho ubumuntu mhlambe othanda ukuyibandakanya nezinye izinto noma zikhona lezo zinto bekuyiziphi ngicela ukufaka ngizathatha uEda ngabona ngokhuza
TikTok kahle igama lakhe lisho ukuthi ukhona ibiza ukuthi usho isilungu ethi ehlezi yenza ukuthi empilweni asazibhanga yacoca futhi umuntu oqaphelayo kakhulu. Okay, so ngizothi mina ngumuntu yabo ngisho kuthiwa ngiyazama mhlawumbe ukuyibamba let's say la esikoleni benziwani let's say kune-event ekhona nami ngikhona lapho mhlawumbe ngizodlala ingoma angifuni ukuqaba amanga mengisuke ngihleli yaze yaphela ngisuke ngizamile kusho ukuthi mina ngaleso sikhathi ngisuke ngikwazi ukuyibamba inalento nje ngaphakathi mina angazi ngichaza ngithini ngabe ngiqaba amanga but then angiqali manje ukuba nje umuntu busy so ukuthi yabo e-church angekho busy but ngangaziwa nje ukuthi leyangane yabo uma kwakuthi ngikudansa ngihlezi ngiphambili amodela nami ngiyamodela ngize ngiyabona but nje izinto eningi ngangihlezi ngi-active zona kanjalo nase-primary ngangenza ingoma nomshado i-gospel ngaphuma kuyona ngoba kwakusekukuningi and kukancane inkosi yami ukuthi la ngifika khona ngifike ngingalidi angikhumbuli ngiba futhi ngilozi yokukhanya ihamba nawo singayibeka kanjalo ngasho njalo so i-primary ngaziwa ngazo lezi zinto engaziwa ngazo like sithi kanjalo nase-high school benginje bekwazi ukuthi uyadansa wenza idrama wenza yonke leyo nto so ukuthi la evarsity I feel like kuba khona kwami la ikona okungivulele like okungigqamisile ngoba high school bengaziwa yes but bengaziwa njengala so la ngithi ezinye izinto kube kangami ngabangizeni ngoba abantu banalento ukuthi mhlawumbe ngifuna ukubukwa nani kanti cha Nkosi yami lento imina mhlambe ukubheka ngifuna ukubheka ukuthi abantu bazothi mhlambe uthi bazokhuluma into ethize ufika high school isikhathi esiningi abantu mayifika high school banokushintsha bethi njengamanje ke sebekhona obhuti abadala njengamanje sebayehla bezokhuluma lezo inkulumo ezakhayo eziyaphambili yabo zokucela into ethize mhlambe leyo nto leyo okay it's fine bese abantu bese bethi angisakwazi ukwenziwa no2 no3 akwazi uhlangana nenqina benjalo ukuthi awusadansi wena njengamanje akusamele ushaye stretch ngoba nakho manje into it because high school so primary ngiyaqala lapho nje into kanjalo ukuthi bangivimba egethini ngesikole izindingo egethini zithi zifuna ukungishaya ngenxa kade ngiyi-gospel so i-gospel ngimfishane ayikuthi mhlawumbe ngicula kahle ngimfishane ngangibeka phambili mengisoka i-gospel kwavula ingoma ngilozi yokukhanya engomeni mengifika engomeni ngifika senginesikhathi qalile kodwa futhi mina wafika waba yingosa lapho nakumshado onjalo bahlezi ikhala ngami kuthiwa leyangane so ingane after school zangivimba zifuna ukungishaya ngafika ekhaya ngikhala zingikhalela ukuthi kuthiwa mina ngenza yonke into angifuna unika abanye ithuba so high school mengifika khona high school abanye ngangikwenza nabo lokho e-primary babadala kunami so baye high school and then when I got there ngafika nakhona ngabe umuntu enguyena nje so kwakwenziwa lento kwamakhaya kusina ukwenza inkinto ngifike ngibajoyine labo engibaficile enganginabo futhi e-primary waxatshana bakhuluma nothisha lo kwakuyena esenzisa lezi zinto basho ukuthi ngibe kwazi bona ukuthi befike behole mina e-primary nala futhi futhi yabakhathaza bayeka ngempela ngaphatheka kabi ukuthi omunye umuntu nami ngangayeka ngoba nakuyithi ngenza abanye abantwana bengazizwa kahle baqhubekayo bona bayeke ngenxa yokuthi mina so usufikile la evarsity mhlambe ayikaze iqhubeke futhi leyo nto ibe ngathi ukhondolo noma umkhokha sekwenzeka ukuthi I feel like abantu bayangifihlela kodwa khona sekwangifront ngitshela ukuthi ngiyi-spotlight basho njalo nje wathi ngiyi-spotlight uzi-spotlight kanti inhloso yenu manisuke nenza mhlawumbe lezi zinto kusuke kuyini ngani so ngizothi soku-entertain abantu ukuthi umuntu yes uyena ubo hayi cha bafethu labuthi hayi kuqhunywa ngeke washo ngokuthi yabo njengoba ngingatrenda kuvala umkhulu washo lapho wathi ngidla i-spotlight so wena usuke uthe kumuntu uthizini cha ungayenzi into ethithi izokwenziwa yimina noma yebo wena ngoba vele unengelosi yakho levuka noma kuthiwe kwenze njani so yini mhlambe kube ucabanga ukuthi kuba nzima ukuthi wenza abantu beqonde noma abantu osukuphila naso nabo leso sikhathi ukuthi kahle kahle mina bafethu ngiyilo muntu okanje
angazi ukuthi nenze ukuthi kube nzima ngoba angisini umuntu mhlawumbe onodlame noma abe ngi-right like abantu ngale ndlela engithanda ukuthi bangiphathe ngayo and so eva abantu bengihlukumeze ngoba ngikhumbula mina ngikwenza lokho so le ndaba le ye-spotlight kwashiwo ngoba like ngatrend sasikwenza sasidansa sisonke but ngatrenda ngento and all that into engamphendulayo yona ngamtshela ukuthi mina ngisho like kwigroup ngoba ngithatha umbekele emuva ngizoziqhalela ngisho cha khona umbuzo esiwuqala ongasebenza kakhulu ngoba sisebenzisa kakhulu sihambe kodwa umbuzo uthi komunye umbuzo wangigisha akasiwubuze ngaphandle uthi ngokukhula kwegama ngoba sizingane kakhulu azomuntu besifazane kodwa isikhathi esifikayo ngabe siqala ngoba besilisa bakamba bezoyibika mhlasimbe iy'toro zabo ukuthi ngihendishe kanjani lona angizange ngifike isikhathi lapho ne-high school mhlasimbe kumele perform kumele kugide bese ubona abafana bekufike bese ubona abafana wena ukuba bese mhlasimbe uphazamiseka ekutheni ungenzi ngoba suhlonipha yena nokuthi I feel like mina ngiyakwazi ukubona oze mina ngenhliziyo emhlophe ngiyakwazi ukuthi ubone umuntu oze mina ngezinye inhloso so esikoleni high school nje wasasina ngangigosi ngepaint nangizinto so abafana bengi-approach ngangisaba kazi ngasho ngangisaba abantu besize ngiyabazonda ngiyabasaba futhi so akukho la ngathi khona mhlawumbe sekwenze into enkanjalo singaphazamiseka see whenever it comes to me performing or lo muntu engiyenza ayikho ngoba kunalokho iyona nto eyenza ukuthi ngibe right mengingekho right ngiyazi ukuthi ngingadlala ingoma ngadansa or ngahlapha ubani shuthi indlela osho ngayo ongazi ukuthi i-art ishenye into kuwena athi komunye umuntu masikhuluma nge-art mhlawumbe sikhuluma ngobuciko ngokubanzi bawo njengoba ukubala nje zonke iy'nhlobo zakhona nisho ukuthini kuwena because komunye umuntu mhlawumbe ngasho ukuthi into yokuthi edlulisa imessage komunye umuntu ngasho mhlawumbe ukuthi udokotela wakhe komunye umuntu iyinto nje khona ngoba uyingxenye yayo ngoba iyaphila exist wena isho ukuthini ngijwayele ukuthi e-high school noma abantu bebethi ngine-drama like ayi ukuthi drama yokuthi ngiyaphaphana but izinto engizenzayo it's drama so mina bengasho ukuthi ngine-drama kunalokho bengithi i-drama iyimina ihamba lapho so i-art ngingasho nami ngithi udokotela wami njengoba ngibhalile ukuthi uma ngingekho right ngiyazi ukuthi kumele ngingaba kuleyo environment eyenziwa lezo zinto ngiba right nokuthi futhi kumina i-discipline because yabo njengoba nginje umuntu mengibukela kude ubona ukuthi leyangane mhlawumbe i-groovist leyangane njani kodwa ngoba ngilo muntu ongiyena ngiyazi ukuthi lento kunalokho wona lento ubona ukuthi inkinga kumina i-discipline like iyangifundisa izinto eziningi usinde kanjani kutheni ungabe i-groovist ngoba nje ngisinde kanjani ayinanokuthi ngisindile angazi ngikwenze ukusinda ukuphunyuka ethize esikakhulukazi futhi engekho yangisho ukuthi kuba i-groovist kubi Nkosi yami cha hayi usashilo ngomani okay alright kodwa so ufuna sibheke mhlawumbe ukuphunyuka kwakho wena kuyakusalisa noma kuyakusebenzela noma sometimes uyasho ukuthi yabona nje mhlawumbe kube nami mfethu ngisebasement njengamanje mhlawumbe ngabe ngikuthi kabi ngempilo nomdanso wami akwazi acabanga mhlawumbe ukuthi ukungabe ungayemgroveni mhlawumbe khona la ushotisa khona angazi ngoba kunalokho ngizothi angazi nje Nkosi yami first of all I don't like it ngikhule njengoba ngikhulele maybe groove kunamathabe kwenziwa yonke into nokuthi abantu abanye bengiphila nabo bebekwenza so ama-outcomes alabo bantu alezi zinto abazenzayo ngenxa yotshwala nani bengukuthi okay mina ngikuthanda lokhu shuthi angeke ngikwenze lokhu so nje anything and everything that has something to do with i-groove or with alcohol izinto ezikanjalo ama-drugs angikuthandi for mina anginankinga nomuntu okwenzayo ngahlala nawe ukuze kushone ilanga but mina angeke ngikwenze angikuthandi because it's not what I want and it's just not my place. Ukuzazi kubaluleke ngani? Ukuzazi kubalulekile
because I feel like first of all angizuphakamiseke ngisho kuthiwa kwenzakalani yabo mina njengamanje kunabantu engizona nabo abayenzayo lezi zinto and I feel like kube kuthiwa ngizazi like kube kuthiwa I don't have this thing in mind ukuthi mina nginje and ngazitshela ukuthi angikwenzi lokhu nami ngabe sengi-influence ngabe nje i-basement yazi ngegama ngabe i-ora yazi ngabe yabo kubalulekile ukuzazi ngoba uyakwazi ukuyiqoqa mhlawumbe mfethu mhlawumbe omunye ngoma engathi masikhuluma ngezinto ezifana nalezi mfethu ethi mhlawumbe zingakanani izinto othe wasala kuzona mhlawumbe masikhuluma masibheka ngendaba zokuthi nazi inkabi mhlawumbe siyazizi iphume bese kuthiwa usele endaweni yokuthi nokuthi mhlawumbe thina masiye lapha masihambe mhlawumbe izinto ezifana no-groove kanje izinto indawo zokujabulisa indawo zobumnandi nama benefits mhlawumbe siyasibuye nawo wena mhlawumbe usale kanjani kulokho ekusaleni kwakho mhlawumbe kuyenzeka mhlawumbe nalikhona ibandla uphila nabo mhlawumbe labantu abakanjalo mhlawumbe abantu nje nawe baziyo kodwa abawaziyo ukuthi mhlawumbe bengaba nomthelelo ekuthenini wena wenza kanjani usinde kanjani into ezifana nalezo because umuntu wasovela isixuku usinde kanjani emngozini bokuthi uthola ama benefits e-groove njengokuthi mhlawumbe uzothola umloko omusha ino lezintsha nje through indlela ze-groove mhlawumbe noma mhlawumbe uthi wena uma bethi kwena uyasala njalo mfethu masenzi 1 no 2 no 3 wena akwazi ukuthi ugcine ufike khona yabo so wena usinde kanjani waze kanjani ukuthi ungabi ingxenye leyo nto yizo nabantu osondelene nabo abakuyo leyo ndlela mhlawumbe okay njengoba ngisho eqaleni ukuthi kubalulekile ukuzazi nokuthi futhi I feel like angeke mina ufike uhambe e-basement bese uyakutshela ukuthi benefit angazi ini like for as long as lento zokuyithola ngaleso sikhathi ingeke izi-last isikhathi eside noma ungeke uzibuye nayo ungitshengise ukuthi okay this is what I got and izongilasta for mhlawumbe 10 years to come so njengoba duba mhlawumbe bazothi ngithola imali ekhulu kanani ekhaya mangithi gogo zacela ukuthi gogo yakwazi ukunginika lokho ogogo bami nogogo abantu bayakwazi ukungisiza omalume bayangisiza mangikhala ubaba mangikhala kuyena ugcina ngathi angazi uma so angeke mina ufike ngitshela ukuthi mhlawumbe uzoya e-groove and then okay e-groove uyokhuza leyo dansa ngithi masubuya so mhlawumbe uma wasithathe leyo nto ubuye nayo ibeke la nakhona futhi izohlala isikhathi eside ngingabona ukuthi okay shuthi abantu abaye-groove ba-benefit 1 no 2 no 3 kodwa ke-groove abantu bebe-groove basebephuza leyo dansa mina ngingakwazi ukuyidansela angiphuzi but ngiyakwazi ukuhlala endlini ngoma ngidanse ukusala shemanje akubuhlungu ndawo awukhuze lapha akubuhlungu ndawo nje ukusala and for as long as mengisala ingekho into ababuya nayo kube buhlungu mina it's fine kunalokho kubuya nokuthi ubani utshontshile asimazi ushone uhambe nabanye ulahleke ini mina ngiyasebe izona zonke lezi zinto kunendaba eke yadla ubhedu umsindazo enkundleni zokuxhumana ethinta abantu abaningi abesilisa nabesifazane nokugcina mhlamba abanye sekukhulunywa amagama alumelayo kwakhona ngisho imali iphuma imbali sisuswe igama elilodwa ivalue kumuntu wesifazane iyini ngokwakho ngifuna size mhlambe ngokuka-enhle umacele ukuthi masikhuluma ngevalue kumuntu wesifazane kumuntu wesimama iyini because kunephuzu engifuna silithinte emva lapho I feel like i-value yomuntu wesifazane first of all ukuzazi second ukuzibeka phambili wena ukuziprioritize wena kade kune-event le-GBV noma singakho besikhathi besini so khona i-point engalibeka sibuze umbuzo ukuthi so babe sibukise this video ye-GBV intombazane ye-victim mina ngasho ukuthi kwakuthiwa sisho ama-red flags siwabonile kwi-video like between the couple and I was like i-red flag yokuqala nje ngiyibonile iphuma kwintombazane ukuthi ukipiteleni why uzishibisa yabo leyo i-value because sabantu besifazane sabantu besifazane siyabiza hayi kancane futhi like asikho worthless and so wena mawuzovela uyinikele nje into enkanjalo uyazishibisa lapho uzilahlekisela ngevalue egameni lokuthi mhlawumbe ufuna ukuthi ubani akubuke akubone akuthande noma ukujabulisa ini mhlawumbe uzothola omunye
ukuzazi kwami kusho ukuthi mina ngiqoka kahle angibamkhulumisa abafana abahamba ngeenyawo ukuzazi kwami lokho shuthi ivalue yami leyo uzothini wena mesho njalo ukuthi ethi yena ukuzazi kwakhe kuhamba kuphelele ekuthenini yena nje uyaswenka uyishayela nje mhlambe o6 cm lobe lokhuzane babayikhindi mhlambe noma bayiketi ngaleso sikhathi noma balezo ingubo lezo iveli yakhe sekuthenini yena umuntu umfana ohamba ngeenyawo nje akamkhulumisi iveli yakhe sekuthenini ukuze ube nami mhlambe kumele ube khona izinto nazo iyona value yakhe leyo and wena ubalulile indaba zokuthi mhlambe ukuhlalisana ngale kokuthi sekukhokhelweni yabo so okusho ukuthi mhlambe ngokuchaza kwakho uthi ivele umuntu esifazane ihamba nokuthi kumele kukhokhe something qala ukuthi the reason ngiyenze example ngalokho ngoba so uma ukuthi uyasuka la decide ukuthi uzohlala nomfana mhlawumbe for long period of time uyashibisa uzilahlekisela ngeveli but ngiyamthanda akumele ngakuhlala nawe mahala kodwa enze njani akanawo amandla mlindi yazale ngamandla mvakashele ungahlala naye mvakashele kungcono ukuvakashela kunokuhlala naye ngomani Kuze ngiseseleqile uNkulunkulu wena ngkhona yeah ukudada konke ivezi ngazi nomathanda phakathi uveze ukuthi abantu besilisa abanye kuthwasana uveze kuya hayi bophudi cha abantu besilisa abanye kuthwasana manje ngifisa ukuzwa ukuthi sesenoma lapho ukuphawula indaba abanye amanye yabona isikhuluma ngayo mawuthela afana nje imali ngathi ukuthi sengikhulumela ubulili buhlungu nawo khulumela abantu so sengifisa ukuthi mhlawumbe ngenzeka ukuthi isishile zasakhe sokubanyana kungenzeka ukuthi singithela leso sizathu ukuthi zicabanga ukuthi vele umuntu wesilisa no guys I'm not going to discuss mina khona but even if like even ikwena ukuziphatha kwakho angisho ngami okay so the reason ngithi ngiyabanyanya abantu besilisa manje basa anginkinga nabantu besilisa anginkinga ukuthi kwabanye kokunye futhi angithandi ukuthi sizwane kuze kweqe yabo kodwa futhi ngincamela ukuba nabangani besilisa nabesifazane but at the same time ngiyabanyanya because angeke ngichaze ukuthi angeke ngisho the reason ngibanyanya engakusho ukuthi abantu besilisa bayasihlukumeza abekho right basithatha kancane and ngisho bengasithatha kancane kodwa umuntu wesilisa ngimsaba angifuni ngasho angimsaba umuntu wesilisa angimsabi but ngiyamsaba futhi ngiyamnyanya ngenxa yezathu ezithize ayuthi angenzwane nabangeke ngizwana nabo but angimthembi ngisho umuntu wesilisa ngimthembi Sasingakhombisa ukuthi sizulu manje ukuthi sesizindlela ngibona ngaba yona ngiyibona adubala manje kukhulunywa indaba yokusala asuveza ukuthi ukukhuluma ubaba uyagcina into efuna makhuluma nomama futhi bayaqoma bayagcina into efuna imba lokho aqedwa sivezela manje ukuthi kubangani walela kakhulu abesilisa nabesifazane manje ngizama ukuthola ukuthi kanti ibamba abesilisa bazonda kahle sengibona ukuthi uma kahle nabo ungenza ukuthi kunabantu abathile besilisa show abantu besilisa amazondayo abanje ibambe ndodana abantu besilisa amazondayo okay like to cut it short abantu besilisa amazondayo yilaba nje ukuthi banamandla ukudlula abantu besifazane ingakwenza abantu besilisa amazondayo as much as ngibazonda guys ngibanyanya but anginankinga nabo kodwa futhi ngiyakwazi ukubona umuntu wesilisa alright ngiyakwazi ukubona umuntu wesilisa wrong so ngikwenza ngisenzise nje singasho ukuthi awunankinga nabantu besilisa kodwa unenkinga nabantu noma besifazane yes yazi inkinga nalento masculinity nginenkinga nalo khona ekutheni mhlawumbe ayikho kuthiwa masculinity feminism yes ngiyakholelwa khona ukuthi angithandi mina ngitsebenzisa ngendlela wrong okushithi indlela right yona yini uzothi indlela right yokuthi guys sibe la
ayikabi but umuntu wesilisa umuntu wesifazane here ayukuthi umuntu wesilisa umuntu wesifazane kunalokho singabe umuntu wesifazane ngoma ngiyazi uzoba nombuzo futhi embali enkulumo cha bese ngiyezwa kana kakhulu but kunephuzu futhi othintayo ukuthi abantu besifazane banamandla yini abantu besifazane besifundisa amandla abo ngendlela errong abantu besifazane lezi kumuntu abayenza social media ade kunalento okuyithinta kancane ngithama lapha umuntu ulimepost mhlawumbe noma umthandeni ekhombisa ukuthi usayidala uthama bayaphuma abantu besifazane bephuma umbhusho ukuthi yasamso unfollow usibamba and unfollow emandleni abo indlela emfisa ukwakhweshela abantu ukuthi abantu besifazane banamandla kuleyo ndlela yindaba kakade ezilandela umthando nomuntu wesilisa ngabafollow abantu besifazane bephakamise bona I feel like yabo nje bathi ngisho ukuthi mina ngincamela ukuzana abantu besilisa nabantu besifazane abantu besifazane bayamonelana bayazondana banamanga like ziningi izinto ezirong abazenzayo uma bendawo so that's why I feel like bangancamela nawo mhlawumbe bancamela ukulandela omthandeni ingazi noma banezathu zabo but yini kube nzima ekuthenini abantu besifazane nibambane uma kuthiwa mhlambe seniyabhikisha ke nibhikishela into ezoyisa abantu phambili ningabhikisheli ukudestroy impilo yomuntu because mozobheka ikhathini eziningi ke kuvele nje igama yakuthiwa sizobhalela emsebenzini wakhe sithi nangu uyasihlukumeza nangu wenziwa no2 no3 yini sizophazamiseka ngempela mfowethu acela ukukhulekele futhi yini ningasebenzisa amandla ukwakha isizwe sithuthuke siye phambili uma uthi amandla abantu besifazane uyawaveza ngendlela uyaveza ngayo xa usumbuza umesibili lo njengamanje yini pho bezohlezi befuna amandla abantu besilisa ukuze bekwazi ukuthi beya phambili yini bezohlezi befuna ingane abantu besilisa uma kusiba namandla ngaleyo ndlela oqala kwami ubuthini ngomane ubuthi umbuzo wami oqala amandla abantu besifazane yini bengawasebenzisi ukuthi bekhe isizwe yes phambili I feel like they can do it we guys can do it manga sekuthiwa sinengqondo eyodwa sonke ukuthi sibone umunye umuntu wesifazane right ekumele because abantu besifazane guys abantu besifazane bayamungelana talo yini lokho angazi ukube kuthiwa nami mhlambe nginjalo ngabe ngiyaphendula angisho kanje mhlambe kubona ngithi ngingcono or something ukuthi ngiyazazi ukuthi ngicabanga kanjani and I feel like uma sekuthiwa mhlambe ngithola abanye abantu noma singacabanga ngendlela eyodwa kuningi ukuthi singakwenza like singaphilisana abantu besifazane banomona and I feel like that's the only thing is ukuthi singazwani like singabambisana guys izinto so wabhekana into kanjani ngaphambili ucindezela abanye abantu besifazane mhlambe noma uzizwe engazuthi awusekho especially right noma endaweni right ngenxa abanye abantu besifazane to be honest yes but I ngalendlela le engasihlambe ngiyangibulala leyo ilokhu lokade ngichaza na izinto ukuthi ngibenza ukuthi abantu abaningi bamantombazane babona ukuthi nje bangenza njengi spotlight ngifuna ukuba ngithatha ilokhu woman ukuthi lezihloko kanje ayithini ziba inkinga ukuthi sithatha njengomuntu wesilisa okweshina abantu besifazane Vele ngazuthi ngeke iziqala noma uhlezi khona ngazuthi khona yabantu besilisa abasebenzisa besifazane. Mhlasimbe akesibuya nje. Khona indlela emfisa ukuba zina. Yazi ukuthi abantu besifazane mabona mhlawumbe ababalekela isikhathi esiningi. Sure. Kodwa ke ngile nje mangathiwa sisendlini mhlasimbe. Sidla nje sonke izinto mhlasimbe simo 100 zikwenza ke 100. Fika umuntu afika sinikeze noma sinikeze sithole izinto sonke idina. Bese kuhamba isikhathi kufike khona umuntu ozoshintsha yonke lento leyo. Siqale siphose izinto mhlawumbe na one slice. Sisanike esandleni. Sisanike na one slice. Kwami udlule lapho mhlawumbe bese sibo 100 kufike la sezikutheni. Nazo izophoswa manje. Sesijwayele ukuthi umuntu bedle isinto siphelele. Lapho ke wena umuntu ophambili ephoso kuyena kuqala. Mawunendlela yokubamba isinkwa sonke noma ubamba ila sezikuphila. Uzoyisebenzisa. Awuzucabanga ukuthi unikeze umuntu. Ngibona ngathi mhlasimbe isona simaba kuso njengamanje kutheni bathi bake bacindezela. Ecindezeleni wabo uma besendleleni yokuya bebambisene befuna amandla. Lo wathola yena amandla. Akathi uma wathola bese lamandla sofuna njengabantu. Aswashare so sure. Isibasebenzayo. Ikhaya lapho lento ukuthi umuntu besifazane afuna ukuba
ingakho uzothola umuntu wesifazane ebiza nge-feminist ukuthi uyalingana nomyeni wakhe nani kodwa mase kumele aqashe into zophela akamqashe ubesilisa uqashe omunye futhi umuntu wesifazane futhi uyazi ukuthi umuntu wesifazane kumele abe sekhishini. Uyakholelwa eBhayibhelini Macele? Webathinta kodwa iBhayibheli angikholelwa ukuthi liyakhuluma ngokulingana kowesifazane nowesilisa. Mhlawumbe angilazi kahle iBhayibheli. IBhayibheli esazokhuluma iBhayibheli masonke isikhathi sokuqala kwabasefithini awukholwa uNkulunkulu akhuluma khona ngowesifazane. Sungayikalela lona ndawo kodwa akukho lapho ngowesifazane. Uwesifazane futhi angilazi. Vela mezobonisa wesilisa. Ngifuna selapho ke mfowethu emandleni abantu besimama yabona efana le ekuthenini njengoba adesha Macele ukuthi ngicathi alikho iBhayibheli lesikhona msindazwe owesifazana akathobele wesilisa kukhona lokho ngoba bese kuthiwani komani uNkulunkulu wakhe wasemhlabeni. Hayibo. Ivesi Ngiyazi ngasekhuluma iBhayibheli. Lithi umuntu wesilisa uNkulunkulu owesifazane wasemhlabeni. Yeah. Yogazi uNkulunkulu wabazali babo. So show wesifazane oganile. Yes, ngisho kuthiwa sesifike leyo part yogazi. Okay. Angamanzi uphendulayo but angiphiki ukuthi kuthiwa umuntu wesilisa umuntu wesifazane kumele athobele owesilisa. It's fine but indlela esiphila ngayo manje mhlawumbe esiphila kuwona awuzivumeli senze njalo and that is why ngithi ngiyabanyanya abantu besilisa because yabona into nisho nje amanje ukuthi umuntu wesifazane kumele athobele umuntu wesilisa kuyiqiniso kodwa futhi mina angeke ngikwenze ngibona ukuthi asikho isidingo sokuthi ngikwenze and mengakwenza ukuthi angisahambiselani nomthetho ingakwenzi ngiyabanyanya so kholelwa ukho kube ngathi abantu bangazi manje abantu abonisayo nifika kumnandi kujatshule kuthiwa nasemzini makwafika umakoti umuzi uyaqala ushona phansi ushona phezulu kodwa kuya ngokuthi kufika umakoti kanjani but asikho lapho ngifuna ukubuza umbuzo njengoba ngibuza ukuthi uyakholelwa endabeni zeBhayibheli kweni iBhayibheli yini liyinto ethi ayisiguide ekseleni isinikeze umyalelo okuya phambili noma iyinto ekumele siphile ngayo silandele noma ikhona ukurepresenta angazi noma ukurepresenta ubungcwele noma uNkulunkulu noma but liyini kweni iBhayibheli ngasebenzisa njengento engathi mhlambe kuthiwa yini lezi zinto lezi eziveza amgwaqo efonini lezi zinto eziveza umgwaqo uthi la ise71 la inkombandlela mhlawumbe ngasebenzisa njengento engathi inkombandlela kuwena uma ngesi inkombandlela ngisho ukuthi imiyalelo eseBhayibhelini nokuphila kwakho mhlambe kukhona ukuncike kokunye noma iBhayibheli kuwena liyinto yokuthi khanda ukusaba kube khona into eyisabayo mhlambe nento eyilandelayo nento ehloniphayo. I feel like iBhayibheli akulangazi kahle but iBhayibheli liyisingwa liyisingwa ayisinyama. I feel like iBhayibheli kokunye ukuthi angeke ngiqamba manje phambi koNkulunkulu angili-understand kahle hle and angilazi but ngiyabona ukuthi kodwa uyaqonda ukuthi liyisingwa. Yes, liyisingwa kodwa ulazi angilazi ngale ndlela emele ngabe ngilazi ngayo. Impendulo yakhe ngiyizwa amethi liyisingwa futhi uma uhlapha unenkinga ethile emphefumulweni uyakhona ukuthi ufunde bese uzosebenza ucaphuna nje lawo mazwi nalawo mazwi something like that. Liyangisiza ukuthi ngi-understand ukuthi empilweni but I understand iBhayibheli angi-understand yazi indaba ingoba ngilifundi but mengisesontweni asekushunyela like whenever ngisendaweni la kuzokhulunywa khona ngeBhayibheli khona ngicoshayo mase kube ukuthi ngiya-understand lokho but angeke ngisho ukuthi iBhayibheli ngiyalazi. Ngikubuza ama-stories ekhasini ukuthi angazi noma ubukene ngenhlahla ukuthi hlasimbe kube nokuxoxela ngamasenge ogogo uma ukuthi uxoxe ngani hlasimbe uyazama ukukhuluma nabanye abaxoxela angisho ukuthi iBhayibheli awukhuza futhi ibhodi izama ukuthini kuyenzeka ukuthi akusomana doda ikhulunywe umuntu bese bakudla komphefumulo njengoba sho manje umphefumulo wakho uyadla eBhayibhelini uyadla nakwigazi noma uyadla kuyenzeka ukuthi ama-stories hlasimbe uma ngihlele mina ukuthi bese uzizwa ulapheka ndawo ethile hlasimbe. Ngingasho
because khona umuntu wathi ukwenza ezempilweni ngaphansi khona le angikhumbuli kahle but I think between ubhontshisi nelela ukuthi lahle lacana sengene emanzini angithi lacina ubhontshisi wahleka I feel like yabo nje banginje let's say ngizothi let me make an example ngigroup yabo mina ngine energy stanga ngisuka papa ngathi nje ngathi ngibuyile ngathi ngidla ngokuphila baqinisile cha sengisholo ukuthi indlela kusebukeka ngayo ngeke ngibe nenhlanhla yokubona nami ukuthi baqhubeka so let's say ngigroup mangiya egroupini mhlawumbe ngizofika phaya ngidanse kuze kweqe ngoba ngibona ukuthi mhlawumbe ingoma enjalo idlala endlini ikhala lesidlala egroupini ikhala mnandi kakhulu kunalaphaya so ngizothi ngidanse mhlawumbe kube khona umbukayo bona ukuthi okay ayina nokuthi mhlawumbe angishele noma angilandele kule ngisho abantu nje phaleka noma ngifike group bethi angeke uzuphuze kodwa sihambeni sihamba then misihamba mhlawumbe benginikele usavana noma yini bethi izo ngilingeke ngoba phela endaweni engekho right njengoba nje ushele ukuthi ayikho right ngilingeke mhlawumbe ngize leyo savana ngiphuze ngoba ngiqala ingidakwe inye mhlawumbe bese kuba khona into ezoyenzeka ezongiphazamisa le nto bengiphazamisa izophazamisa umuntu ongiyenza for life noma for isikhathi eside I feel like ingane kwaningi noma into ziyarelate to real life situations kanjalo ngoba ulahle sasingekho nje isidingo sokuthi ngene emanzini uyazi ukuthi uyashisa and mina ngene emanzini ukuthi so nami ngizothi ngiyenza lezo zinto ngoba mhlawumbe ngithi I want to give it a try noma ngifuna ukwenza ngicela ukubuza umunye umbuzo mhlawumbe mawufika la esikoleni umuntu oyena ozaziyo ukuthi mawufika eqhubeni zabantu banakho ukubeka phambili kuthiwa abaphathi labantu uyazazi ukuthi mawufika futhi eqhubeni zabantu nento yakho yokuqala ugcina sekubonakala mawufika la esikoleni thina njengabafundi basegrade 10 sifike sakumukela kanjani bakhona abantu mhlawumbe abakwazi uku-understanda uphatheke kanjani klasini nje ijeni yakho yasegrade 10 abafundi udlelwane bakho nabafundi I feel like at first because ngisanda kwaziwa abantu babona lento ukuthi yangane yabi right abintwe awuthabi right ngoba ingazi but abintwe uyabona kodwa futhi ngoba abantu abangazi they are quick to judge and they have assumptions angekho ngami so at first ngingasho ukuthi ngaphatheka kahle ngoba phela ukuthi mina I don't mind ngizothi yabo lento yokuthi ngiyatrenda nani as much as ngijabule ngaleso sikhathi akusiyo into engathi mhlambe yabo mase kuthiwa ngiyatrenda kuloko kutrenda wami mhlambe ngithola umsebenzi nginento ezongifayela imali noma ngizuba njani naleso yabo nje ukuthi nginje ayigcine sengiambassador yala esikoleni lokho kutrenda owatrenda okulento yenzeka yenza ukuthi ngibe ambassador namhlanje iyangijabulisa but utrenda ndingazi ukuthi ngivulayo kuyangijabulisa phela ukuthi okay mhlambe ngizorecognize ukuba njengale video yami yokugcina nje ngale video yami yokugcina etrendile yala kwamsiza shuthi yahamba yazafika phesheya I'm sure ukuthi akusiyena yedwa uma celebrities aphesheya okanye ubani usizwe siza kama usizwe aphesheya bengisafuna ukuthinta lelo phuzu lelo ukuthi umsebenzi wakho nomuntu oyenza ihamba izifike kubantu abafana namaqhawe o Black Panel kusho ukuthini lokho ke mhlawumbe umunye uzothatha kufaka ekhanda ethi mina njengoba nje sengikwazi ukuthi umsebenzi wami uhamba uzofika kubantu abakanje shuthi sengidumile angisakwazi ukuyodla igunya lalapha eSU angisakwazi ukuthi ngihambe nje campus premise kanjani sekumele ngiphume ngezikhathi eziwukuthi mhlambe manje ngi-attenda nakhona nje kuwena iyaphazamisa noma iyakwapi kwenzani into kanjalo okay trend akuze kufike kulabo bantu ngiyangijabulisa because I feel like shuthi maningi amathuba asazivuleke ukuthi nalabo bantu babone ngathi lento engenzayo i-right and then when it comes to me being angikho famous I'm still a celebrity but popular la esikoleni angithandi ukuthi ngizi abantu bengenzi ngoba mina ngizenzi njalo anginayo into ukuthi ngibona kungaziwa manje sengiyile like yabo leyo angiyithandi
honestly angithandi and sike yabo uma sikuthiwa manje ngiyohlala nomuntu angifikele naleyo ngqondo kube nolunza mhlawumbe angifikele naleyo ngqondo ukuthi ngizohlala noEndle lewaziwa angeke ngiphoxe but ngingam-understandisa ukuthi ngiyacela ukuthi singakuthathi lokho sifake la ngoba sizongaphathani kahle ngoba uzobona ukuthi mhlawumbe nokuthi futhi umuntu uzolindela ukuthi ngoba napho nginje sengizohlala naye uzolindela okukhulu kumina ukuthi mhlawumbe le ngane injani nje yeah phela uvuka ngama-omelets izinto right ngiyayithenga ngiyazithenga izinto right ufuna ukuthi umuntu mengibuka alindele okukhulu kumina ngoba nami umuntu yabo igwinya nje ngiyaliza ngiyaliza nje igwinya nkosiyami kube kuthiwa ngisaqala esikoleni phakathi esikoleni njengasey'koleni ema-high school esikoleni besithi saqala kunombuzo engifisa ukubuza ngisakhuluma ngalaba abantu abakhokhulu noma aba-famous kunesihlahla esivamisa ukuba ukusindela ukwazi kulelo thizwe abantu abanje ngiyabazi abantwana uba nje bathi it's a sign of Rikiriki abantu abanje ngokurikiriki kuba ukuthi njengoba umuntu edumile abantu belinde ukukhulu kuyena ebe ne-pressure esigcine ngakwazi ukwenza izinto ey'thile zaphethatha isinqumo sokuthatha impilo yakhe omunye kuba ukuthi hayi mhlawumbe une-pressure kangakanani kodwa njengoba sonke sinabantu esibhekana nazo njengomuntu odumile uma bembona bamthatha bembeka phezu kwabo akubona ukuthi abenabantu mhlawumbe azokhuluma adlulele leso sikhathi ngifisa ukubuza umbuzo kanjalo ukuthi awuvamile ukuba nenkinga mhlawumbe ukuthi kufanele uzibe ulone abantu benga-understand ngoba nakukwazi kuke kwenzeka last year second semester engangigoba kakhulu and in as much as mhlawumbe ngangakhuluma nomuntu because khona abantu engizwana nabo akukho lula ngoba mhlawumbe umuntu uzolindela ukuthi nokuthi ngizothi mhlawumbe ngiyakhuluma nawe uvele uhambe ungibhalaze nje ingakho ngithi mina angithandi ukuthi umuntu angibuke ngale ngqondo yokuthi ngiyaziwa ngoba uzolindela okukhulu kumina kanti nami ngumuntu inkosi yami yabo nami ngumuntu and yabo lento yokuthi mhlawumbe abantu bazolindela okukhulu kumina noma umuntu uzobukela kumina angithandi lokho ngoba kwamina anginayo lo model ayikayo lo model khona abantu engibuka kubona ukuthi okay lo ngiyayithanda indlela enza ngayo and angeke ngibe nankinga mase kuthiwa nami ngenza kanje ngoba ngiyibona imiphumela ukuthi right but lento ekuthiwa i-role model ngabe ngiqamba ngayo ngiyabathanda ogogo bami obani khona ama-celebrities engithi ngiyabona yabo njengobondle moditheli bese bengifanisa naye akasiyona i-role model yami but ngiyawuthanda umsebenzi wakhe nami kubekanga ngaba ngibe i-role model yomuntu ngoba nami ngumuntu njengoba ngichaza angifuni umuntu alindele okukhulu kumina nginamaphutha nami ngiyakhala ngiyadinga futhi ukukhala ngiyadinga nje nami ukuthi mawukuthi ngaleso sikhathi angizizwa kahle ngingazizwa kahle ngingathi angizizwa kahle but kumele ngenze kanje ukuze ubani angaboni ukuthi kunjalo ngirathi ngiyirole model enganenza sekhaya hayi kwabanye abantu yeah but omunye umuntu mhlawumbe uzothi yena i-role model yakhe ufuna ukwazi nokuthi uyiphatheke kabi ngoba naye umuntu uyaphatheka kabi iphila uyenza kanjani ukuze idlule ezintweni futhi omunye umuntu uzothi angiyikhetheli ukuthi mhlambe kodwa kuba into nami engifisayo engiyithandayo ukuthi mhlambe kusasa mangaba into kanje angibukele kumacebo mangifuna mhlambe nami ukuthi ngihlezi ngazi ukuthi okay mangifika endaweni yokuthi kumele ngenze kanjani ukuze mhlambe ngifike kuleli zinga noma ngifike kulesi sigaba. So ngifuna sibheke umusungaphakathi esikoleni siyakubona uyi-ambassador lezinto ezihlukahlukene ifana nesikole namezinye inkampani kufike kanjani kuona leyo msebenzi futhi kwenzeke mhlambe uthole sekuphazamisana nokufunda kwakho okuyiyona into engicabanga ukuthi mhlambe ikubeke ngaphansi kwesikhungo sekushona namhlanje so imisebenzi osukuyenza emaceleni njengoba uyi-ambassador nje sesikoleni ngicabanga ukuthi khona nezinye inkampani ifana nelokhuzana shona igama lakho yebikishini nama-apula lapha ngezansi enye indawo lezo engicabanga ukuthi uyayisebenzisana nazo so akugcineni mhlawumbe sekuphazamisa ukufunda kwakho kenzeka guys yabo okay uqala ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ngempela yeah Toqala yenze okay utrenda wami it was even before I became a cheerleader or something and so uma ngiba i-cheerleader khona fanele ngizwa engizwana naye so uyangazi ukuthi kumuntu kanjani when it comes to entertainment and all that so wafika kumina wangitshela ukuthi khona intombazane icabanga ukuvula into kanje ade ngikhuluma nayo ngabele ngacabanga ukuthi nawe ngakufanele into kanje
that's how I became a cheerleader. Okay, secondly, ngaba ambassador Apple Kitchen because I'm living in trainer, and so main trainer it's more like entweni ngiyenza ngiba ne-influence. So Apple Kitchen banga-approach ake bacela ukuthi ngisebenzisane nabo kanjalo. Ambassador yala. So kwakune application applications ayevulekile to everyone. Ngasendelwa omunye umngane uDanity mfundo ngisho. Wangisendela wangitshela ukuthi sacela wenze lento le ngiyazi ukuthi showcase uzothatha. Admin ecampus umngane wami guys ngithanda kahle. So wangisendela ke nga apply ngathatha futhi kanjalo nje. Shuthi nawe wabona potential wabona ukuthi ngiyazi vele. Ngathatha kanjalo. And then what was the question? Ukuphazamiseka ke okuqhamuka nalokho. Guys ngaphazamiseka angifuni ukudlala. Last year ngaphazamiseka because la ngangisenale ukuthi mengibuye uku-attend mengibuye uku-attend mele ngiyodansa kwachile mele ngiyowenza ini mele ngibabuze Apple Kitchen ukuthi abayifuni ini video kanje like ngagxila kakhulu kulezi zinto isikole yabo so angifuni ukudlala ngani ngaphazamiseka so mhlawumbe ngasho ukuthi kuhle mawungeza ukwazi ukubalansisa. Yes, kuhle mawungeza ukwazi ukubalansisa futhi lento mazoyifaka engqondweni ukuthi mina ngiyayithanda lezi ngiyithanda ukudansa ngiyithanda nje ukwazi emehlweni magnetism. So lento ngayithatha ngayifaka la esikoleni ngangisengenza nje ngaphika balate ukuthi hayi lo kushubi. So kulonyaka ngibonile amaphutha engikwenzile kulonyaka odlule and angikholwa ukuthi ngizokwenza kulonyaka. But uyakwazi nje ukuthi mfethu ngizokhumula first semester sinomshado waseva ndlela lasizini kodwa ke phela akusiyo yamakhamera umakotwezi cha mfowethu asikwazi ukamncoma mfowethu cha umakotwe campus lona umakotwe kamndaba mfowethu yena yedwa awu nangu babethuzana mfowethu omunye mhlawumbe uyakwazi ukuthini ufake izinto ezifana nalezo kwisikhathi sakho why pho ungakwazi ukubuyisa academic ukufunda ukubuyisela ngaphakathi kusho sona futhi isikhathi sakho bengikwenza but bengikenza like isikole bengisinye isikhathi esincane yabo lento le benginalento ukuthi ngizothi inkosi yami angazi ngicabanga ngiyazi but issues ngilenzi iphutha lasile angifuni ngasho ngiyazisola okay ukusola ukuthi but angikwenza ungawenza lokho ukuthi kube khona izinto ozenzayo njengalehle ngitshelile nje ukuthi okay ngizwa kumatheli la ngizwa kuphi kodwa futhi isikole sibuya kakhulu kunalezi zinto lezi. Futhi ilokho kodwa ngifisa ukuyibuza azo uzokwenza umqondo wami izinto zosibalele zona obeyizona uqala trend othi ngomthando phezulu ngeke liphike hawo ayingomana kangathi ngisho ukuthi awubalobile awulokho ukuthi ngazi ngeke liphike kanjalo asibole kodwa uqala trend lokudlala ingoma yalokhuza ikamthando phezulu kuzo straight ngoba ipost umlandela wasibuyele ama-chelite ngivamkhulu lokho wasibuyele ukugcina isho nethanga description yaphelele akanakini ngifuna siye nakuyo futhi ngifuna lesizithini ngokubuka kwakho ukudaleka komuntu kunomthelela endleleni yakhe mhlawumbe kukhona nendlela ungathi udaleke ngayo ngasemnyaka kunomthelela endleleni yakhe kanjani Mathothi kunendlela ukuthi umuvele physical appearance yakho ezivele singabisani nayo kodwa uma uvela ngendlela ethile bese seminako. Oh no, angikholelwa kulokho. Into engenza ukuthi leyo nto kube ngathi into ephilayo into eyenzalayo lento ye-body shaming ye-bullying and but ngiyakholwa ukuthi whether we-slender ngihlezi ngisho lento kuma-cheerleader whether we-slender or not mawukuthi kumele uyenze leyo nto into yakho uyenze ayikho into engavimba and ungalalela Lase sahamba sihlalo uhlala sima-cheerleaders sahamba sihlalo ya sisaqhubeka phambili shaman woman ngiyabona definitely isembalance
Chairwoman. Chairman lo nawo. Leyanto iyini. Mangathiwa nje uchazela manje abantu engizazela ingoma lozimela. Iyini lanto amashilidi. Leaders abaholi. Ngichezwa kanjalo. Ya iyini lanto la inabo futhi ukujike ukuthi ikalela abantu abathile besilisa besifazane akubulise buningi. Iyini mhlasimbe umzuzu ochaza. Okay, 1 minute. Lento ye cheerleading ithina sama cheerleader as a group ithina esihola ifan ye spectators so ingakuthiwe cheer leaders engiziswe cheerleader laba besemidlalo ukuthi la eSouth Africa asikwenzi njengaphishe and so I feel like ingakho abanye abantu benokusigxeka mhlawumbe into esenza ngayo kanti semzansi la phishe ipishe yabo ivuleleke kubona bonke ubili whether you ivuleleke kubona bonke unokuthi futhi abanye abantu uzothi lento yokuba i-cheerleader wazi ukuthi uyadansa pom yawa bavuka ushaya split or not bese ukuthi mina Uyatweka yeah. Ngiyajabula ngama tezibonyo ukuthi uyadansa njengoba ushaya split and all that so i-cheerleading kahle nje siqhuquzela abantu besebedlala and then ama-cheerleader ibona suke ehola i-crowd i-entertainment and all that. Ukwathinta indaba yokuthi isemzansi lapha eShaypheshe yini uma sithanda ukushelida singathathi umqondo bedwa bese siwenza ube waseNingizimu Afrika ngibone nani mhlambe nokudlanga lezi ngoma ezihana ngemali lezo ngoma lezi kanjalo akazi ukuthi sicula oba kodwa nje lezo ngoma umunye uzothi mhlambe sise University kaZulu Natal yini singavele sifake ifolo sifake uShemene sifake umzansi kube wona amashelida kuya phambili because umuzwa umunye mhlambe ngasekela nangokuthi kuze kusetshenziswa uShaka njenge mascot cha base bemqamba igama lenkosi uShaka yeah so omyizo simkhambe yini sisafuna ukuthi yena noma sibone ukuthi semzansi but still asifuna ukukhipha kwapheshe ngaphambi ukuthi aphendule yayithi i-caption maphendule nomposting jona ngamlandela yeah kakhulu so ngathi kwanithi ngiyangena ngizophendula uposting kade ngihleli la ngithi ukuphendula uposting ayijabula yena uthi kuphendula lapha i-UKZN ithatha istep esihle ngokuthi i-decolonize le system yamashelide ikwazi ukuthi noma sichelide senze into yaphesheya kodwa sisifake ingoma ngicabanga ukuthi abona ukuthi bambucale ngoba uyena ucabanga ukukhipha ingoma ngamhla akusiwona amashelide yes bayikhona ukuthi mephendula kube into asala seyibhanile ukuthi uthuphendule futhi ikhona indlela yokudecolonize ukuthi nithathe into eninzi kodwa senze ngiyashika ngishaya ingoma lokho iqoqa ngisho ngoma. Okay, so to answer the question, ukuthi the reason sisebenzisa mhlawumbe lezi ngoma angithi ubona noma sibane siyawudlala ukuthi kukancane ukuthi uthole umuntu ozowudlalela but now uyadlala ingoba first of all I think ingoba sifuna accommodate wonke umuntu sinama followers from different places so sifuna accommodate wonke umuntu nokuthi futhi I feel like abantu bazosijaja kancane ngokuthi sisebenzisa zona lezi ngoma since singenzi njengama-cheerleader awezemidlalo and nokuthi futhi ngizothi ngoba sise-university yakwaZulu njengoba ngiyi-ambassador yala esikoleni ezinye izinto zala esikoleni singazi-understand indlela ezenzeka ngayo sise-university yakwaZulu Natal is a university but yakwaZulu Natal kwashaka so kumele senze into ezo-accommodate wonke umuntu and as much as i-accommodate wonke umuntu but sikwaZulu mfethu and so mina no qhubeka sikwaZulu so bazodlala laphaya lezi ngoma bephinde futhi becule amabridge okuphinde futhi kudlale nomaskandi bese ukuthi mina-ke ngoba ngiyazi angisho ukuthi ngasina ngalo lasuku ngibona ngithi vele isenyuvesi yakwaZulu so isemazulwini noma emageleni kwacula ingoma guys ngayizwa ngaphakathi ngezwe ukuthi ngakumele kude yabo
ekumayiphela ivideo kuvezwa abantu emnekude angimina but yathi mayidlala ingoma ngeze ukuthi okay ngayiziba ngaqhubeka ngeze ukuthi no bayivuma kamnandi ngale ngabiza le ntombazane ngihamba nayo ngale sahlaba ingoma mina nginamahloni amaphewanga nje it's good nokuthi kangazi ukuthi mangikwenza lokho angeke abantu bethi we angeke bengibuka no ngaphandle kokuba nogazi ngoba ngangazi ukuthi vele lento le into yethu into yasekhaya so ngiyazi ukuthi mengiyenza ngeke ngilahle. Ukhuluma ngokuthi manje sisenyuvesi yaZulu Natal athi sisenyuvesi ngirong mina mangithi la enyuvesi ngizovusa uZulu ngoba sisendaweni kaZulu ngoba futhi indawo yethu umuntu onalo umqondo ungathini mhlambe kuyena noma umqondo kanjalo uyabheda yini noma umqondo right ukuthi uwazi ukuthi noma ngakuthiwa kuphi especially futhi uma usendaweni yakho akuvela ukuthi usendaweni yakho akukho wrong ku right for as long as ungezi phakamise indlela isikole esisebenza ngayo ku right ingakho ukuthi la isikole sinamadinga ingakho la isikole sinodlamini ingoba akukho wrong like angisho mathu phakathi komsindo ingakho la isikole akukho wrong kangangokuthi angithi uyabona ukuthi sinengoma Friday ukuze leyo nto ibe khona kumele uqale ukucommunicate nesikole si approve lokho so basic approve kwaso ukuthi kube nengoma Friday ukhombisa ukuthi uvusa uZulu akukho wrong wena mangaphazamisa indlela isikole senza ngayo but la isikole ngisakhuluma ngovusa uZulu kuyimpoqo ukuthi uma ungafunda isiZulu noma ungasenzanga ngesinye language mawufika ubhalisa usibhalise uzokwazi ukuthi usifunde ngokuphoqelela okusho ukuthi enye kuveza ukuthi bayafuna ukuthi ingafile mawuthi mhlawumbe usuke etswana mhlawumbe ezami ngizofuna ukuthi sifazwe ngalo kuyimpoqo ukuthi umuntu esifake isiZulu musho kaXhosa mawasenzanga shuthi umthetho wale university kuphela noma mhlambe nakwamanye ama university ukuthi zero na amandla kodwa hayi kwangeyilanga lokho musitazi siyumuphi umbuzo nje manje sibheka indabeni yokuthi mhlambe uMacele yena izinto ebuka kanjani mhlambe ngaphakathi esikhongweni since ke sazi ukuthi ziningi izinto ayingxenye yazo ziningi izinto athi makayibandekanye nazo sisiphethe ke mhlambe udabeni lakho nokutrend nokuba mhlambe semehlo kodwa ngicabanga ukuthi soke siphethe ngoba mahamba iyavela futhi yonke indawo kuyavela mhlambe omunye umbuzo futhi ngifisa ukwazi ukuthi masungaphandla usekho ke njengamanje esikoleni kusakusebenzela ukuthi wena upost black panel ukuthi wena umsebenzi wakho ufike kubani nobani uyakwazi ukusebenzisa amasunga ngakho ngaphakathi enyuvesi noma kwamanje kuseyinto esavalelekile esahambisana nje nokuthi sila UKZN so izinto ezenzakalayo ezangaphansi kweUKZN sometimes yes sometimes no but kukancane ingakade ngithe mina ukuba la esikoleni ngivula amathuba amaningi izinto eziningi zenzeka manje la esikoleni and ngaphandle kukancane chinga ngqamama so ayikwazi ucabanga mhlawumbe ukuthi uthola indlela engakwenza ukuthi ikusebenzele ngibuka abantu abaningi makwa trenda ku TikTok mhlawumbe emva kalapho su MC emva kalapho suhambule uyalingana esikoleni ukuthi ngicabanga ukuthi le nto basukubenza ngenhloso yokuthi bafuna ukusukuzama ukuthi bengapheli emehlweni abantu futhi noba sebetholile lelo thuba lelo bekwazi ukuthi beyiphilise ngalo ngoba iqiniso li madoda niyasiphazamisa madoda siyaphazamiseka iqiniso lithi hayi ukuthi mhlambe lokho kutrenda kwama video mhlambe ukuthi TikTok isikhathi mhlambe ikhona yini okuya ngasephakethweni ungenayo base kuya ngawo ukuthi ukusebenzisa kanjani siyabona mfethu la kusekunabantu abaningi isikhathi esiningi bakhala ngokuthi kwa TV sekuqashwa ngokuthi unamafulaza amangaka wena umuntu onamatalent umathalent emaningi umuntu onamatalent mfethu futhi ubukeka ngazuthi mhlambe uzoqala uqamba uqedwe degree ubungomunye wabantu kuma university akhona eSouth Africa ohamba phambili ngabalandeli mhlambe ngokomsebenzi wakhe ngenxa yezindlela owenza ngayo so ngokubuka kwakho mhlambe lento yama followers
nempilo yangempela kuyibhedise kanjani kuyibulale kanjani abantu abebe nekhono kumele bathole izinto ezithize bagcine bengasayitholanga ngenxa yokuthi abanalo lento efollowing ithini kuya okay ngiqala ngiphendule umbuzo wakho ukuthi okay mina I feel like ngabe nami mhlawumbe ngikhona la sengikhona ukuthi ngingafona kwamanje Pathu kade ifoni unayo. Okay, kade nginayo. But ngingaphazamiseka. Like ngingaphazamiseka nje emoyeni ngangaba right kwesikhathi eside. And I feel like yona into eyangibambezela leyo. Exactly. Sengizokubuza ukuthini sesane. Ngiyadlala guys ngiyadlala. But ngike ngaphazamiseka and ngiyayisola yazi ngoba as much as ngangekho right but ukudwela kwami kuleyo nto ukuhlala kuleyo nto ukunamathela kuleyo nto akungisizanga ndawo. Awukhala kwami okay fine ngangekho right Sengenza umuntu mhlawumbe sesimene sifana ngoba usebenza. Kwangisiza kanjani? Kwasiza ukuthi usuyazi manje ukuthi akusiza. Uqinisele futhi. Nini kwangisiza ngoba manje sengiyazi ukuthi akusiza. Okay, yeah. I'm still working on profile so lento yama followers shame iyababulala abantu njengoba kusho nje ukuthi khona abantu abanama talent but basakwazi ukwenza umsebenzi wabo ngenxa ukuthi babukwa i-background yakho kubukwe ama followers onawo and all that. So lokho kusho ukuthi mawukuthi uyimisela ngempela ngaleyo nto kumele uzame ukuthi bethu ukwenze ngoba as much as uzazi ukuthi you're multi-talented whatever uyazi ukuthi udingani ukuze uphumelele so work on it bese ukuthi lento ish kuya ngomuntu futhi kuya nangomsebenzi wakho because manje it's fine uqhamcishe ngomani I don't shake it. How? Okay. Sizotha awele ngaphambi kokuthi futhi siye phambili ngomani ukwathi uphuzu lamaxele lokuthi uke wayithola sesimini so anxiety no depression. Ndifazana isikhathi esiningi kancane kube nalelo sikhathi kuthenini nje ngathi kuusiko lapho ukuthi kumele edlule vele ku anxiety no depression. Ngizimqala phela. Ngokwama state ungasesha manje. Abantu abayibulala kakhulu ngenxa anxiety nestress. Okusho ukuthi into enza ukuthi abesifazane bangathi ukuthi bayisurvive bese bayakwazi bavele Yafana nje sokhuluma nobani ngoba kuthiwa indoda ayikhala. Ayikho lento ukuthi indoda ayikhala. Siyakhuluma mina ngakhala guys ngakhala mina. Wakhala. Answer. Usho ukuthi ngixoxe. Ikhona kukhala nje lokho kusukhulunywa ngakho. Akukho lokwenye. Kodwa siyeke isifiso la. Ngiyabaphaza ngoba yabona ukuthi ngiyipho. Yeah. Okay. Indoda yakhala wakhethu. Indoda yakhala. No. Masithi indoda yakhala kahle futhi. Asisho ukuthi inyembe zayiphuma ngabe phela idaba. Sisho ukuthi indoda complain. Futhi mawubuka musu focus akho ekutheni ngiwile kube leli jebe lingekho cha vuka ithibithe bese uyahamba. Sisho ukuthi Skanandi angayibulali futhi siyacela. Ngiyabona nabuthi ukuthi hayi umbuzo ngempela uphendula. Mhlasimbe ukuthi umbuzo wakwamgilitsha ilenza abesifazane bahle kakhulu lezinto ezenzayo. Asengizama ukuveza ukuthi kahle wonke umuntu uyadlula kuzona. Kusho sengaba ukuthi umbuzo uqhubeka ukuthi yini vele ngomthelela futhi singakhuluma kanjani ukuthi sidlule ey'ntweni ey'fana ukuthi une-social anxiety, une-stress, depression. Kuthiwa nani? Yabona ukuthi le nto leyahlasela ngangihlasela ngo-2022. Ngangilalele ingoma abazi anxiety depression. Le nto yenza worse le ngoma. Futhi right ubhuti lalele phinde ewele lalele nalezi ngoma. Ngakho kade ngithi mina as much as ngangekho right but ukuhlala kuleyo nto akuzange kungisize njengoba usho nawe ukuthi ukulalela lezi ngoma kwenze kube bese ngithabo ngiyangala. Okay guys yabo mina ngoba sengidlulile ngiyakholwa ukuthi sengidlulile kulezi zinto zo depression and all that manje ngingasho ukuthi ngine social anxiety ngoba ngibe ngathandi ukuba yo guys ngiyabasaba abantu
anginamahloni kodwa ngibasaba abantu. Yo guys ngibasaba abantu. But amahloni anginawo akaze ngicabanga ukuthi but into kanjalo. I feel like sengidlulile kulento ukuthi mhlawumbe ngithi ngine depression. Le anxiety ngisasho ukuthi ngithatha step by step but le depression ngidlulile. Angidlulanga ngoba mhlawumbe ngaya therapist or something cha. Nginalento ngimile nje lento ukuthi ngahetheka ngagowa ngangekho right ngakhala wangisiza. I feel like depression igama esilisebenzisayo lokuyibambezela igama esilisebenzisayo lokuyikhohlisa. Ngiyaxolisa ngikhuluma nje ngoba nakho I've been through it so ukuthi nawe usagowa through it it's fine. Vele indlela zethu ayifani mina ngikhuluma ngokwami. Depression igama engilisebenzisa ngoba nakho ngiyibambezela igama engilisebenzisa ngoba nakho ngizikhohlisa igama engilisebenzisa ngoba nakho ngithi ngifuna ukuzwelwa or something. Igama nje engekho right for mina alikho right ingakho ngithi sengidlule kuzona ingakho ngithi sengidlule kukona ngiyakhola kodwa ukuthi ngisazophinde ngingabi right ngenxa yezimithizi kodwa angiyiboni impilo ngithi ngine depression ngoba ngizongabi right it's fine I have to go through that thing kodwa ukuhlala yona ngingisize ngahlala ku depression isikhathi eside ngibe angikho right ngine depression akaze ngisize ngawo. Mhlawumbe khona umbuzo ngaqhamuka ngapho sizoya nje ngisebaphethelele madoda. Skanali sipho wodwa mkhona sizwe nje ukuthi mhlawumbe wena ungawufaka uthini umbuzo ngiyazi ukhona ngeke ngabibikho because ngifuna sibheke sesifika ngasemaphetheleni nje sithinte izinto ezimbalo sizosuklela kancane futhi sibuyele emphakathini bese ke siyivala la esikoleni imbuzo nje imbala ukho qhamuka noma sokuthatha amasivala. So ukuba uenhle ohleze khona umehluko uba nganani musesikoleni noma usekhaya. Ngifuna sibheke nje lezo zinto ezila kanjalo bese mhlambe nemibuzo embali ngase kugcineni bese siyisonga. Ukuba uenhle ose UK Z10 nokuba uenhle osekhaya eMayville osekhaya kwaCele umehluko uba nganani? Ngizothi okay sometimes ngizophendula but ngizozama ukuphendula ngendlela mhlawumbe ekhaya bazonga-understand ngokuthi ngihluka le video so mengila okay uke wavela umbuzo kanje sawu Nkosi yami siyakhuleka. Okay ngiqale la ngokuthi why ngithi i-agency ngoba TikTok ngibhale kanjani no-Instagram ukuthi primary njengoba kade ngisho ukuthi ngimuntu ophethile izinto bengiyibhalile khona lo teacher kwesinye isikole owayengisaba ukuthi ngihlezi ngihluka ingane zakhe when it comes to ingoma. So this one day truth bayitshela ukuthi ngoba unyaka uhlezi kwingene ighosi bayitshela mhlawumbe sengidubana yanyanga ngiyasamfica sengiyaphuma sengi-high school kanti bese ngincane so wafika wabona ke wangibona wangibizwa uyena umuntu ongathi umuntu oqala wayengibiza ngo-Endle ngoba as much as sasingasondeleni but sasinokubonana ngalezo ikhathi athi ya Endle ngelinye ilanga wathi engibona wathi how uEndle ulana etshela ingane zakhe nje ukuthi anyusa amasokisi nani ngoba uEndle ulana so mina ngayithatha leyo nto ke ngathi uEndle is here and uEndle is here uqonda ukuthi whenever ngileyo ndawo mhlawumbe ungakangiboni but you can feel my presence ngani feel amandla akho lo Endle is here ngikhona amandla ami akhona la like i-presence yami igcwele kule ndawo ingakho ngazibiza ngo-agency. Okay le umehluko phakathi kwasekhaya neKZN angazi ngizochaza kahle but yabo la esikoleni nangithi ngingazi ukuthi ngenza apart from ukufunda bese ukuthi ekhaya bayazi ukuthi ngingane yabo bayazi ukuthi ngilala kuzoshaya isikhathi singathethiswa kodwa futhi lezi zinto engenza la esikoleni nasekhaya ngiyazenza ekhaya nje badumeleni kwesami ngahlabela uwani ngona ngeke ngitho yabo nje umuntu enguyena la esikoleni nasekhaya ngidansisa ingane siyathanda ngidansisa ingane ngoba angizuli ngihlezi ngisekhaya so angazi ukuthi ngingaphendula ngithini
like kumele qhathanisa umehluko mhlawumbe wasemphakathini nala esikoleni ngoba isikhathi esiningi ngisuke ngisekhaya so ngingasho mhlawumbe ngithi ekhaya bayangazi ukuthi le nto engiyenza esikoleni nasekhaya ngiyenza emphakathini bayangazi ngoba phela vele ngikhulele khona so bayakwazi ukungibona mhlawumbe ngitrenda bayazi ukuthi ngifundaphi kodwa ngikholwa ukuthi bangazela ngazi ukwazela hayi qhubeka futhi ngifisa ukubuza ngoyila manje mawuthatha ubeke endaweni emnyama imvamisa isekhanyisa sonena buzana ihlahlukana sohlukahlukana kanjalo khona iziza kulo nenhloso yokuzojabulela ukukhanya khona iziza kulo nenhloso yokuzophazamisa ukukhanya ngoba uphazamisa zona njengoba sisijabulela kwasemnyameni imvama yalezo wisuke zophazamisa ukukhanya ifica sesiphakathi seshiphakathi sekuzoba khona ezisithathe inambuzane ezizofeza inhloso zalezi zibone nje kugcwele ezinye inambuzane zaseziyakhona kuyingoma yomuntu ukuthi ube lesithathu kodwa ngifisa ukuzwa kuwena ukuthi njengomuntu engamenza isibonelo njengalilanga osekukhanyeni abantu abaningi basondelayo kuyena bayabahlukanisa kanjani sasiba kuyona ingozi ukuthi lo mhlobo lomuntu ozolimaza oze nenhloso enhle nozile njengozazi ukuthi uzokwenza ukwazi kanjani ukumele njalo ukuthi ungagcini usuvumela abantu abarong bangene empilweni yakho ufanele abantu abarayithi ukuthi bengene empilweni yakho. Okay, okokuqala lento ngayifundisa ekhaya ngangithatha esikole ukuthi umuntu oright empilweni yakho ngibona ngokuthi angayisabi into enokunkulu phakathi noma ngokuthi kube nento akholelwa kuyona yabo so ebanganene nginabo khona bekhonza kashebe uyakhola lo muntu uyazi ukuthi ukholela khona bekhola ngisho ukuthi bekhonza noma bekhola but bekholelwa emanzini ukuthi amanzi ayaphilisa that khona othi uNkulunkulu khona yabo so ngiba okokuqala ngiyabona ngalo ukuthi mengithi ngisho nawe mhlawumbe sikhulume ngoNkulunkulu ungasabi kube right nje ukuthi mhlawumbe ungifundisa ngenkolo yakho kuphi si connect kanjalo kodwa futhi mengizofika leyo guys mina mhlawumbe lento izophuma kabi mhlawumbe abanye abantu angeke understand ukuthi ngisho ngoba nami ngiyathanda ukuthi ngiphile njengabo umuntu mazofika kumina ngale energy ukuthi ufuna nami ukuba ngaziwa ngoba ngibona lapho ngendoda into yami nje i-off ngoba bazofuna ukuthi umuntu mazofika leyo ngicela umuntu umeze aqhamuka ukuthi ngithanda ukuthi ngiyaziwe futhi yabazi uthanda udumo lwakho ukuthi ngizothini ukuthi umuntu ofika ngaleso sikhathi wadlula angikufaki ngondlela ngicabanga ngelutho but ukuthi sisibe nesikhathi sihlala ndawonye ngifunda ukuthi wena umuntu kanjani uyakwazi ukucommunicate nami uyakwazi mhlawumbe ukuthi mengikhuluma ngento kuwena mhlawumbe into nje yempilo si kube ingxoxo nje evulelekile ngaphandle kokuthi uzothi how nawe kanti mina bengithi mina unje nami ngithi awufunda ukupraise ngifuna ukupraise but unqoma imisebenzi yakho nje yes ngikhona umuntu onqoma mhlawumbe angakafundi ukuhlukanisa lokho but I think ngiyakwazi indlela kasho ngayo usho ngalendlela ukuthi asithi mhlawumbe siyaxoxa ukuthi besithi yena mhlawumbe ngivukile kusuku ngathandaza ngo-12 bese ngithi nawo abantu bayathandaza yabo ukuthi akukho about umsebenzi wakhe kodwa nje umenza ngazuthi akaseyela manje ngizongathandazi ngoba khona izinto but yeah nokuthi mhlawumbe mesizowenza mhlawumbe into eyodwa mesibona ukuthi wena usulindele vele ukuthi mina leyo nto ngizophumelela kuyona nakanjani ngoba nakubona ukuthi yo guys angazichaza kanjani lento but angimthandi umuntu ozongipraise ngendlela yona ngiyamthanda umuntu omsebenzi wami ukuyangigqugquzela ongipraiseayo uyangibulala mhlambe sengizobuza nje umbuzo yami nje sengasekuphetheni mina awukho umbuzo nawo mzala ubulungisa sokuthatha masiqeda ukubuza lesinawo la ukubaleka ukuthi kube khona into oyisaba emhlabeni kuyini nginokuthi mina uma siphila siyabantu once wangasaba lutho impilo yakho izongeke ibe na direction abanye basaba iBhayibheli abanye basaba umzala abanye basaba uNkulunkulu abanye basaba ukuthi uma ngilala ngafunda ngizofeyila ukubaleka kuba khona bento esabayo ngoba isizathu uyasazi ngaleso ngifuna ukube masibheka ngakwena ukuthi kube ngiyangabuza ngaphambili ukubala izinto eziningi ngakholisa oyihlonipha yabo so ukubaleka ukuthi kube khona izinto noma izinto othi uyayihlonipha noma uyayisaba
kusiza ngani kakhulu empilweni noma kubaleke ngani empilweni? Kuyaqoqa ukuthi okay mina ngiyasaba into enehlazo. Yeah. Ngiyasaba into enehlazo. Ngiyasaba ngiyabasaba ekhaya. Ukuthi ekhaya ngiyabasaba ekhaya. Mhlambe bona bazobona ukuthi indlela engisho ngayo njengamanje angiqondile ngale ndlela le engisho ngayo ngoba like ekhaya baba ngabani. Ekhaya bakhulile kakhulu sikhulileke kakhulu kangokuthi umfethu ugogo nje umfethu. But ngiyabasaba noma ngithi ngiyabahlonipha. And I feel like masithi ubethiwa ngibasabi mhlawumbe ezinye izinto ngabe ngiyazenzela ngoba nakho ngithi vele ngoba nakho ngizijabulisa mina ngina 21 22 nyanga kodwa ngisho kuthiwa ngiphaka izina ngiqala ngicela lezi zinto ngicela kugogo ngithi gogo ngicela ukuhamba ngoba mhlawumbe ngicela imali ngicela ukukhulula. I feel like lokho mhlawumbe bengakusebenzisa guys ngokuthi mhlawumbe ngiyabasaba noma ngiyabahlonipha. Angiyenzi into ngingabilanga ekhaya. Mase ukuthi uNkulunkulu ngimsaba ngoba guys I feel like mengibona shothi ngizongamboni noma izinto zami zizongabi right. Yeah, but omunye uthi uze emhlabeni impilo yakhe isihleliwe so shothi kunjani ukuthi ngisazama kulento yokholo ngisazama ukunderstand ngisabijini ziningi izinto engake-understand so angeke phawule kakhulu kusho. And then when it comes to isikole kubalulekile ukuthi mhlawumbe usabe ukuthi ngizolala ngingafundanga ngoba uma ulala ungafundanga uzohamba uyobhala ungafundanga angabe ngithembeni uyosiyafeyila. So uma ufeyila uyaxoshwa esikoleni mawuxoshwa esikoleni abazali bethemba ukuthi ingane yethu iyafunda izoba nejazi izoyenzani awusakwenzi konke lokho. So kubalulekile ukuthi into uyisabe uphinde ukuthi uyihloniphe ngoba uyavela. Right. Zindazo. Oh, mhlambe uthinta indaba enhle mfethu. Oh, enhle. Uthinta indaba enhle muthinta indaba yokuthi but omunye umuntu uzothi into esilimazile ukuthi sifuna ukuphilela abazali sikhohle ukuthi nathi sinempilo zethu egcine seyibambezela abantu abaningi. Mhlawumbe ungathini istatement esifana naleso? Ngathi mina uzokubaba futhi. Yabo mina ekhaya aliphili lokho into ekhona vele ukuthi mhlawumbe isiphilela ukujabulisa abazali. Mina ekhaya ngisho kuthiwa inoma yini mhlawumbe abangiyala ngayo nokuthi ngabe senze nje ukuthi uzenzela wena. So anginayo lento ukuthi ngiyezwa vele bayasho abantu ukuthi abantu banalento ukuthi ngenzele umzalwane. Mina ekhaya bangitshela kahle nje bathi uzenzela wena. Ngobani ufuna ukuphefumula? Ngiyazi kwakho. Ukuza kwi-example yakhe. Le kuyona ephusha ukuthi uzofaka umuzi. Akade ekhuluma ngokusabela. Indlela engizuyibeka ngayo ukuthi funda usabe okay sabe ulala ngifundanga ngoba sabani fail. Ngibona ngazuthi iwukhula kwayo ukuthi uma ngento esabayo angithi fail usaba umzali. Yawenza umqondo. Ulala ungafundile uzobhala ufeyile mawufeyile uzoxoshwa esikoleni mawuxoshwa esikoleni usuphuthumzana. Yabo uthi amasaba lawo asekela nayo. Okay, sure. Ukusaba nokuhlonipha into iyakuvikela. Mhlambe kunombuzo okwathi uyafisa ukuthi understand ngisazoba nade wabuza umbuzo ukuthi okwabonakala ngaphambilini uyingxenye politiki mhlambe kodwa kutheni nini awusaveli khona mhlawumbe abanye baze basho ukuthi ayibona bakwazela khona vele qala wabo kwazi bakwazela kwipolitiki mhlawumbe ipolitiki yini sesiphesa nje imibuzo ngasimuzo esiyokugcina ukuphethe ichaza yaphethwa mhlawumbe ipolitiki yini kuwena kweSouth Africa esiphila kuyona iphethe kanjani ebese sizokuthi ukuthenini ke wena ubudlala liphi iqhaza ipolitiki esekhezisela. Yo guys mina ashe imbandla bengiyela ukuyocula. How? Yabona nje angifunda masakhuluma nje lento okhuluma ebaholi nani. Baningi abantu abayabeyocula kanje ngayo data. Sibafaka ama-office besifika bayacula futhi. Kodwa qhubeka. Mina guys bengiyela ukuyocula nje kwi-EFF.
noma ke ngoba futhi ngisho ukuthi ngicula ithask ngithanda ubumnandi bakhona ukuthi kubangwani nobani bengasiyo into engigxile kakhulu kuyo ngakwenza lokho ngonyaka oqala ngenkathi ngivote ngoba phela ngangisaba ukuthi yabo ngangimusha ngangisaba ukuthi akuzongawini inhlangano yami ngithanda kanje nanani lento yokuthi angigxilile kakhulu kwipolitiki ngangigxilile futhi kakhulu kulona nokuthi I feel like as much as you guys isho kuthiwa kuzoba nokuphikiswana kanjani kukancane ukuthi ngibenefit vele ngoba yabo bekuthiwa phethe yabo nje baphethe EFF bazoba namaphutha amaphutha isasikho bingawa nawo amaphutha isasikho bazoba namaphutha EFF bingawenza ukuthi thina abantu awukusho inconsistent ngithi thina abafundi sisilindele ukuthi ngoba nakusekuyila abashuthi kukhulu zokwenzeka kukhulu mehluko zokukhona so mina EFF nesasikho ngibona kuyinto efanayo nje kuya ngokuthi ubani osesikhundle ngaleso sikhathi kodwa mele ucula ke nazo ngiyacula into eyenza ukuthi ngisavela kakhulu khona ngoba esikoleni since ngabe ambassador yasesikoleni akusiyo into eyenza ukuthi ngizibandakanye nepolitiki ngingaqhayiya kanjalo kodwa ngisacula ukhuluma indaba yokuthi ngoma nase siyafaka abantu ekhundleni okwasibone becula bese befike becule futhi nalapha ekhundleni so kusho ukuthi siyesibone futhi uphinde uthinte iphuzu lokuthi amaphutha enziwe inhlangano efese kulonyaka nawo nyaka ozayo izobe iphethe izoba namaphutha ebese into abayenzayo bayaphikisana bakwebhani ukuthi wena waba naleli yaphutha mina ngendaba nale kusisiza ngani thina singabafundi ukuthi wena ngoba phela ngabe siyahlangana inkinga zizodwa siyazazi unyaka nonyaka hlezi kunenkinga efanayo wayipho bekungahlangana ubuholi kuthiwa nansi isisombululo singaphuma naso masibambisene siye phambili kunokuthwenini mhlambe sithi wena enke wangena ngonyaka odlule nawe msindazo ungenela lonyaka nawe akwenzanga ukuthi nama ngikwenza ukuthi kusisiza nani lokho yo guys akusiza ndawo kube ngiyangami ngabe lento ukuthi kunamaqembu amaningi ngaba yini ngabe nje kuba ukuthi mhlambe kuthathe ngala nangala ubone ukuthi uba ingalunga kulesikhundla kube into eyodwa kodwa ngoba akunjalo ukuthi futhi akuyingami kuhlukene so manje akusizi ndawo ngoba guys you guys akusizi ndawo sizowenza amaphutha EFF izowenza amaphutha kunalokho ngoba vele egcineni kumele sivote sesingakwenza ukuthi sibuke ukuthi mhlawumbe EFF ibe namaphutha mangakanani siqhathanise nesasikho sibone ukuthi mhlawumbe bengenza ngcono kuphi nokuthi mhlawumbe makuthi siyazi ukuthi kulo nyaka ozayo sisuke silindele izinto ezikanjani mhlawumbe sobhekana nazo njengabafundi ngabe siyakwazi ukukhetha ukuthi but ngoba sikwazi sihlezi nenkinga izodwa registration maqala unyaka abafundi abangekho funded ingabe ngithi mina asibuke ukuthi laba bakwazi ukulungisa kangakanani kunalabo mase sifika bona sibanikeze besenze into esingayazi afika politiki umuntu ofunda abambalwa sibe bahlala no-vice chancellor esimthini angiyipho uyamazi uvice chancellor wacampus uyukhenze sene yamazi babunana po awugcina impela ngizokhuluma into enkulu angazi ngokusho ngokubona ukucategorize izinto EFF nesasikho uthi nomona wakho emhlabeni esiphila kucategorize ukuthi abantu besilisa labesifazane izayoni ezamaNazaretha amapostoli labo asingisile EFF leyinkathi lento yokuthi hlezi nje kunethi abantu sibacategorize ngizowana nayo afanye ukusika ngimvama hlezi ukuthi wena usingisiwe mina ngisayona njengoba semabhokisini ahlukene vele sesihlezi sinento yokuthi siyabantu asisabone eselodwa ungathini umbono wakho sesiqede around lento yokucategorize abantu isibizo sifana kanjani manje ayo lento yokucategorize to be honest yes sebenzile but there's a but yes sebenzela ngoba mhlawumbe kuthiwa let's say ngisayoni umsingisiwe kube kuthiwa mhlawumbe khona abasingisiwe kuphela isayoni asikho mhlawumbe mhlawumbe bengenza ukuthi
ngoba bephikisana nabo beyicindezele mhlawumbe leyo nto iziphele kunalokho ngoba khona ku-2 bayakwazi ukuthi okay asivele sihlukane ukuthi wena la uyakhona nami ngiyakhona ngoba mekukhona okukodwa kwakho for sure lo uzoza umcindezele lomunye wenze ngaphansi but akusibambiseni ekuthenini mhlambe si-achieve ezinye izinto noma senze ezinye izinto njengoba nje uMngomaneke washo wabeka ukuthi kuneqembu lenkatha ngapha kunele ANC ngapha kunebandla lithize ngapha elithi 1 no 2 no 3 uyabheka but laba abanye bayaqhubeka futhi bayawenza lo 1 no 2 no 3 obhedayo akukho la kusibambezela khona ukuthi mhlawumbe usasana ngabe sesamnqobo kube sinebandla elilodwa ehlangene elizwanayo mhlawumbe izwe ngabahlupheka kangako mhlawumbe kuneqembu elilodwa lepolitiki then ke sekungahluka kubulili kodwa futhi nakhona hayi ukuthi bese sithi ngobona ngowesifazane hamba ugcinela umuntu akahambe nje eyala akafuna ukuya khona esazophendula ile noma anza yakhe ukuthi la izinto engizisho zamanje zibuleyivu ukuthi yena kuba khona abamona isikhathi esiningi ukuqedela khona umuntu azofuna yabona masikhulu uqinisile ngokhona ubulili usibanisiwe kuba kusifana nabesilisa nanoma yiphi enye into evela ngobulili mhlawumbe amabayo bemana ngicela ukwazi sure okay yeah mhlo it's a cat yes LGBTQ okay ona abantu kuthethela bemkazi isilelo lenimfundisho kubuka ngathi abesilisa nabesifazane balwa kakhulu nalento lena abangayijwayele okungenza ukuthi begcine mhlawumbe beyiqede noma yona iqinisilo nale ekuyiyona engathithiwa ijwayele ungasho ukuthi igcine beyiqede inkulumo nomphendula kodwa indlela kodwa ngaqhubeka so ngicabanga ukuthi sekungene okay ngifuna ukuza udaba lokuthi kuba khona kweinhlaka ezimbili ngaso sonke isikhathi kusibambazelela kanjani ukuthi siye phambili sabantu Kesambezela. Okay guys, angazimaka esambezela yini but I feel like ngizothini ukwenza example ngalento le yabo mase practice nama-cheerleading kwenza ukuthi mhlawumbe ngiyime phambili ngibabuke uma ngibabuka khona amaphutha engizowakhomba yini bese ngisho ukuthi okay sinephutha la cela silungise la kodwa mase kuthiwa siba baningi esibuka into eyodwa ziningi izinto esingayikhomba ezingekho right ngiyibone ngiyo ongakuthi shoot ziningi izinto esingayilungisa bengingikwazi ukwenza ngiyedwa ingakho kade ngithi mina ongcono asikukani kwesontweni lakho ngesontweni lami because I feel like mase kuthiwa mhlawumbe senze into eyodwa khona la engeke sobone khona abaphula amazona yeah uyasiphendula impendulo yakhe phela lapho siyabonga cabanga ukuthi okugcina umyalezo wakho mhlambe uya kumntwana uthi yena umacele yamazi umazela usuke umfundo wa grade 10 mhlambe umazela umfundo wa grade 11 basi na umntwana lokubuka nje manje unesifiso sokuthi uma efika evarsity eqhubeke nendlela aduphila ngayo eqhubeke namakhono namatalente akholele ekuthenini unawo ungathini mhlambe umyalezo obhekise kuyena oqala ngathi uwena wenza ngendlela yakho wedwa and njengoba wenza ngendlela yakho wedwa kusho ukuthi unique right so ukuba unique kwakho it shows ukuthi how powerful you are ngokuwena wedwa ngendlela siyedwa cabanga futhi ayinto ongezukwazi ukwenza secondly maningi amaphutha ozowenza ziningi ingqinamba ozobhekana nazo kodwa lokho akusho ukuthi that's your final destination or whatever. Abantu bazokhuluma ahlezi bekhuluma kodwa bakusiza indawo kunalokho bakusiza kunalokho ukukhuluma kwabantu kuyakusiza ngoba yabo mina sengatrenda ngithendela into ebhedayo ukuthiwa ngiyayenza so mangitrenda kwakubuhlungu bethu ukuthi how kuthiwa ngenza ini ngingayenzi kodwa mina ngangibenefita because it was even before I became ambassador ya lesbian ngabenefita ngokuthi abantu bazofuna ukumbona lo enje abaningi futhi bangithanda so maybe ngithanda abanyusa ama-followers ami akwazi ukuthi la esikoleni mebethi babuka ama-followers ami khona bezobona ukuthi bangiqasha or not kaqasha kodwa leyo nto isuka into ekubhedayo eyenziwa abantu third dog ngiyazi ngithi ngizwe ngilento le manje uzoyekelana ngibona kubeka bethi
Yeah, dog. Yini ezenza Yeah, so. uzobekela ngibona kubezwa bethi nokuthi konke sekashiwo mina ashiwo high school teacher wase high school ukuthi uyajabula ukuthi lo muntu ebenguyena e high school ngisawuyena namanje okusho ukuthi mase kuthiwa ngiyashintsha manje ngithi mhlambe sengibona ngingcono noma ngithi angisafuni ukubasebenzela la esikoleni ngoba mhlawumbe abangiboleli noma ngoba la esikoleni ngingana singithandi ngoba kunjani Ibuya hayibo ngoba That's isiphuthele indini oh mase ukuthi sengizozama ukuyishintsha umathi fourth uyazazi ukuthi uphumaphi so mina njengoba ngizazi ukuthi ngiphumaphi ngiyazi ukuthi manginikela ngifake effort njengoba sengibona nawe usize kwazi kahle manje bazongibhalela njengonaleyo so leyo nto izongenza ukuthi ngivuleleke emathubeni amaningi mase ngingena imali mase ngikwazi ukuthi la ngisuka khona be right and all that okwesihlanu thandaza because if you don't angazi na umthandazo kona kudla kwami ngibona security lami yona yonke into yami so ngicela ukuthi nawe uthandaze ngisho ukuthandaza ujabula ungathandaza ngakho uthandaza ngokuyibe uma uzothi uqoqo ngibonke sijona kanjani masifuna ukuba ama-cheerleader mafuna uyi-cheerleader sivula ama-tryouts ne so kula ma-tryouts it's more like an audition uyafika laphaya with your dance ya mhlambe 40 seconds 1 minute usidansele bese siyabuka ukuthi uwenza kanjani siyacela manje ngisho kuthiwa uthi awazi ukudansa sicela ukubona sicela ukuyibonela thina ukuthi awazi ngoba uzongabaza amandla akho kanti thina siyazi ukuthi kodwa masewenzile ama-tryouts ke uzoye SU Sport Union esayibo ubulili whether you straight or not you're welcome sengishilo nazi nje inkeshemba phesheya no ningeza serious abantu besilisa bavumelekile abesifazane bavumelekile gay bavumelekile lesbian bavumelekile wisidudla bavumelekile wislender bavumelekile you dark you light skin oh ayi bathoda shuthi zonke umphakathi uzikonga yinja ngulu okay ngicela ulokhozi ushabeni sasiqeda bafethu ngicela ukugilija qhubeka okay futhi ngicabanga ukuthi nami ngiyasithi kancane umzuzu wodwa futhi nazo ifinish lento ukuthi kuthiwa ku-ambassador yesikole inenzani lapha njasimazi nokuza kanjani umu-ambassador yesikole yini umsebenzi wakho kahle ngoba i-university of KwaZulu-Natal iyazi umhlaba wonke wena u-ambassador yeah okay so I feel like ngizophendula and then ngizosho kuqala ngiyacabanga ukuthi izonenza understand ukuthi sibe sisabasha lento leyo uqalela siye unyaka usuzophela usuphakathi so besasebenze kancane sibasha akukho kutheni esisakwenzile kodwa umsebenzi wethu uvumela abafundi noma isikole ngaze ngibiya kahle but ukuba isibuko sesikole for example uma ungena ku Instagram nami noma ku TikTok uzobona ivideo ngenza khona la nginika khona ama study tips khona la asakhulumi kahle but in leyo nto itshengisa ukuthi esikoleni like KZN kuphila kanjani mhlawumbe nokuba namanye ama-ambassadors besenza into engafani so ngathi moya uthina sonke noma koyedwa wethu ubona ukuthi shuthi umfundi wase-KZN uphila kanje nani ukumela isikole nokuveza impilo zabafundi Ngiyaholi ama-advantages cha phela mhlawumbe khona msindela ngishilo ngathi lo mbuzo nempendulo yokuqala ngiphendule in understanding ngisebasha saqala kodwa phela kungenzeka mhlawumbe ukuthi after 3 months mhlawumbe kuthiwa hayi cha nisimele kahle kodwa ke hayi uba ngizophendula mase ngenza izobo masisebenza nje alright sisebenza 5 years ekhona engazi hlala noma sichatha ngisisuka endlini yadlala boardroom singadla khona ya-vice chancellor guys uNkulunkulu yabona nje kade ngithi thandazani uNkulunkulu ngelo angenzi ngamandla ami angenzi ngokuhlakanipha kwami esikanani unanapho sekwafika la uba unanapho sekwafika la esikoleni sashutha naye samachini mina ngangaqala ukumbona ukuthi yabona into ade ngisho ukuthi angithandi ukuyiphakamisa and all that guys ngangishaya ngathi angimazi angimboni ngangamphapheli ngaze ngayakena ngoba nakho sesiyushutha naye kodwa nangazi nje ukuthi jabulani guys ngasengajabula ukuqala kwenziwe ngoba ngangihleli i-boardroom ngidla khona ama-advantage yokuba i-cheerleader nama-advantage yokuba i-ambassador
akhona mhlawumbe ngale kokuthi uhlangane nabantu abakanjani but sekutheneni mhlawumbe wena ngoba nakho uyiambassador futhi kumele kube khona into ongayenzi noma ngisho kuthiwa uyibhalanga leya test sizokuzama ngoba wena phela vele ngathi okay esikoleni sizofunda so ngizoyibhala leyo test le not unless let's say ukuthi sisabasha but ngizoyenza example not unless mhlawumbe we have a trip mhlawumbe Cape Town or whatever mhlawumbe kwenye indawo mase ukuthi ngaleso sikhathi kuzobe khanjwa ngaso mhlawumbe mina ngizoyenza test I strongly believe ukuthi bengangichazela lokho mhlawumbe ngingakwazi ukubhala mase ngibhala makeup test noma ngingakwazi ukubhala ngesinye isikhathi that would be an advantage ngesukuthi kuma cheerleader i-advantage ukuthi la esikoleni sine stress some academics and all that so muzohamba masuzoqeda ukubhala let's say uqeda ukubhala exam eshuleni and then you have practice later on noma in performance uyakwazi ukudistress lokho yona advantage engathi ikhona leyo nokuthi lapha kuma cheerleaders sibuild a sisterhood so ngenze ukuthi mhlawumbe awona bangani esikoleni sisterhood ukuthi okwamanje kunabantu besimama ukuthi okwamanje ukhona umuntu esilisa yes but ngiyaxolisa mina ubengale ngibe nayo kodwa siyakhe kubudlelwane ngaphezulu ukuthi siyadansa nje kuphela senomndeni so senomndeni yeah so sesi uyakwazi ukuthi mhlawumbe umuzizwa uwedwa masunathi siyathandana lapha macheli shout out to my cheerleader siyathanda nathi aya apart from kuma cheerleaders connect to shout out to yamkhuza ngimfuda profile like nasiphi person cheerleaders okay umuntu ofika nasiphi person cheerleaders igama lakhe Lusanda Zwane siyabonga kakhulu sisi siyabonga oh Joshua siyakhuleka as much as yabo ukuthi okwamanje usabambekile so angekho nathi kodwa nje siyabonga kakhulu ngoba sila ngenxa yakho mhlawumbe nami ngoba bengathrendi kanje ngiyathenda manje ngiyaziwa ngivulelekile emathulini lawo nalawo because of you so thank you so much siyabonga mangeke siyabonga wena kanjalo Joshua bakuthola kanjani abantu kuyinkundla zokuxhumana befisa mhlawumbe ukulandela sesiphetha ngempela nabo sebele kube ngikhalela ngemuva manje kuyinkundla zokuxhumana enhle stop here noma ukuthi enhle_, TikTok, Instagram. Ngomani sesiphetha? Awekho. Oh. Umuntu ngicela ukuthi ayiphethele mfowethu. Cha, ngempela sicela ukuthi mina umuntu ayiphethele. Kodwa nje engakusho ukuthi siyabonga kakhulu ukuthini ngempela uhlale nathi namhlanje sibhekeke yona le ngxoxo lethu. Sibheke uhambo lokamacelo kaMagaye sibuka ukuthi ke uhambe yena ke ukusoka kwakhe ezifike la isikhona namhlanje. But ke siyabonga kakhulu ngokuthi ube nathi ubukele le siqephu sanamhlanje ungakwenza ukuthi ke silandele ungakhohle ukuthi uthande uphinde futhi ke usubscribe lapha ke ku YouTube channel yethu esikhungweni The Varsity Podcast la sibeke khona ke izinto ke ezenzeka ke ngaphansi ke kwesikhungu inyuvesi ke yakaZulu Natal. So nangokuzayo ke siphinde futhi sihlangana igama nami mina ngusiphamandla uphawu mabuthi wamgili Jombo nandle ngaphansi ke kudusi isigodi ukhona ke mne wethu uManqoba uqhubekani umfoka Mdletshe ke ungomane lapha ke Mfekayi umakhelwane wami kodwa ke mina ke oh akubona usayibonga kubona ibongile kodwa ke yakithi ngane sibonga kakhulu udade wethu sibonga kakhulu kaVico okuyena ke besinaye namhlanje esilandisa nje ngokuthi nje qaphu ke sizwe ukuthi ke yena ubani usuka futhi ke ithini indlela yakhe yaphambili ithimba ngemuva siyabonga danke futhi mfowethu sihlangane ngesiqephu esizayo.